Hey wena. Yebo, ngikhuluma nawe, nesi wasesibhedlela. Ucabanga ukuthi ungubani wena ukuthi uzongitshela okumele ngikwenze? Umsebenzi wakho ukuletha amanzi nokushintsha amashidi, hayi ukufundisa amadoda ngempilo. Finyela. Lawo mazwi anjengommese obandayo agwaza ukuthula kwewodi labantu ababalulekile esibhedlela saseThaba Tshwane Military Hospital. Izwi elalinolaka kwakungelikaJabulani Nkosi, owayaziwa kakhulu ngo-Jibi, usomabhizinisi owaduma ngejubane elisolisayo ngokuthola amathenda kahulumeni. Wayelele embhedeni wakhe wasesibhedlela, kodwa kunokuba afane nesiguli, wayefana nenkosi ebusa umbuso wayo omncane ngokwesabisa. Indoda ayeyithethisa kanje kwakunguThandiwe Mthembu, unesi osemncane, owayesanda kuqala umsebenzi, izinyembezi zigcwele emehlweni akhe aluhlaza, umzimba wakhe uqhaqhazela njengohlamvu lomhlanga emoyeni. Wayefike ezomnika imishanguzo yakhe, kodwa wenza iphutha lokumkhumbuza ngomthetho wesibhedlela owenqabela ukuphuza utshwala ngaphakathi. Iphutha elalicishe limlahlekisele isithunzi sakhe. Phakathi kwenhlokomo yedolobha lasePitoli, i-One Military Hospital, noma iThaba Tshwane njengoba yayaziwa, yayimi njengenqaba enkulu yokuphulukisa. Kwakuyindawo lapho ubuchwepheshe besimanje bezokwelapha kanye nezingqwele zodokotela embuthweni wezempi waseNingizimu Afrika, babulwa impi engapheli yokusindisa izimpilo, amahora angama-24 ngosuku. Enhliziyweni yalempi, egumbini labadinga usizo oluphuthumayo, kwakuhlale kunephunga elixubile legazi, ukudideka, nokuphelelwa yithemba. Phakathi komsindo wemishini ekhalayo, izinyathelo ezigijimayo zabasebenzi bezempilo, ukukhala kweziguli ezisebuhlungwini, nokulila kwezihlobo, kwakukhona umuntu oyedwa owayehlale ezolile njengedwala olwandle olunolaka. Igama lakhe kwakunguNomusa Dlamini. Eneminyaka engama-35, wayenobuso obungatshengisi iminyaka yakhe namehlo ajulile, okwakunzima ukufunda imicabango yakhe. Wayengunesi ongumakadebona egumbini labadinga usizo oluphuthumayo. Nakuba ayebukeka emncane ngomzimba, konke ayekwenza kwakunenjongo, kungabi nasici sokungabaza noma ukumosha isikhathi, ikakhulukazi lapho kungeniswa iziguli ezilimele kabi ezingozini. Ukwahlulela kwakhe kwakushesha futhi kunembe njengekhompyutha, futhi izandla zakhe zazizinzile njengensimbi lapho elapha. Wayephelele njengerobhothi elenzelwe lo msebenzi, kodwa ngaphansi kwalobo buchwepheshe obubandayo, kwakushaya inhliziyo efudumele, enozwelo olukhulu ezigulini. Ozakwabo babembiza ngedlingilosi yensimbi noma uMam'uSombulula. Ngisho noma isheduli yakhe yayimatasa njengesihoko, engena ephuma emashifini, wayengakaze akhombise ukukhathala. Wayengangabazi ukususa iziguli ezinzima noma ukusebenzisa imishini esindayo. Ngaphansi kweyunifomu yakhe yobunesi, kwakubonakala umhlane oqondile nemisipha yamahlombe eqinile, izibazi ezifiphele ezazifakazela ukuthi impilo yakhe yayingeyona eyomuntu ojwayelekile. Sisi Nomusa. Umbhede wesithathu. Isiguli sengozi yemoto, ukopha kakhulu esiswini, umfutho wegazi uku-60-40, usezophelelwa amandla. Ukumemeza kukanesi osemncane kwakhebhula umoya. Lungisani amaphakethe 4 egazi lohlobo O-negative, qalani umuthi wokuvusa umfutho wegazi manje. Wena Thabo, shayela igumbi lokuhlinza, ubatshele ukuthi silungiselela ukuhlinza okuphuthumayo. Wena, yazisa umndeni ukuthi ulindele noma yini. Izwi likaNomusa lalinamandla angajwayelekile, laqeda ngokushesha ukudideka okwakukhona. Ngokulandela imiyalo yakhe ecacile, ithimba lezempilo lasebenza ngokuhleleka nangempumelelo. Lonke ulwazi lwakhe lwalugxile ekubambeleleni kulowo moya owawusucisha. Ngemva kokuqinisekisa ukuthi izimpawu zokuphila zesiguli sezizinzile, uNomusa wahlehla kancane, wesula umjuluko esiphongweni ngomkhono wakhe. Kulesi sibhedlela, akekho owayazi ngempilo yakhe edlule. Akekho owayazi ukuthi eneminyaka engama-20 wajoyina umbutho wezempi, futhi eminyakeni eyi-15 eyalandela, waze wathatha umhlalaphansi eneminyaka engama-35. Wayeyinganekwane yamabutho akhethekile aseNingizimu Afrika, ama-REX. Akekho owayazi ukuthi akagcinanga ngokuphumelela ekuqeqeshweni okunzima okwaziwa nge-selection
okwakwehlula ngisho namadoda amaningi, kodwa waba ngowesifazane wokuqala ukuphatha iqembu, ehola imikhankaso eminingi eyimpumelelo yokulwa nabashokobezi emingceleni yezwe neminye imisebenzi eyimfihlo. Futhi akekho owayazi ukuthi lo wesifazane, owaqopha umlando ngokuba uMajor osemncane kunabo bonke emlandweni wamabutho akhethekile, wayeyoshiya konke lokho ngokuzuma ukuze abe unesi. Impilo yasebuthweni yamnika amandla omzimba angavamile kanye nekhono lokwahlulela elibandayo, elingazanyazanyiswa yinoma yisiphi isimo esibucayi. Kodwa futhi yamshiya nesifo esingalapheki, igazi lakhe lalibila lapho ebona ukungabi nabulungiswa. Yena, owayefundiswe ukubhubhisa isitha ngezinga eliphezulu kakhulu, manje wayesengunesi osindisa izimpilo. Konke ngenxa yesifungo sakhe siqu sokuzihlenga. Isandla esake saqeda impilo yesitha phakathi kobumnyama behlathi, manje sase silangazelela ukubamba izandla zalabo ababesemaphethelweni okuphelelwa ithemba. Ukuthula, nakuba kwakuntekenteke, kwesibhedlela saseThaba Tshwane kwaqala ukumbozwa ithunzi elimnyama ngesikhathi uJabulani Ijili Inkosi, usihlalo wenkosi Construction and Logistics, engeniswa ewodini labantu ababalulekile esitezi sama-20. Wayeyindoda eyaceba ngokushesha ngokusebenzisa ubungane bakhe nezikhulu zikahulumeni ukuze athole amathenda amakhulu. Wasebenzisa isikhundla sakhe njengomxhasi omkhulu wesibhedlela ukuze asiguqule sibe yinkundla yakhe yokudlala. Igumbi lakhe lalihlale ligcwele amadoda amakhulu, anemidwebo emzimbeni, okwakungacaci ukuthi angabasebenzi bakhe noma yizigebengu. Emini nasebusuku, kwakuphuma umsindo wokumemeza, ukuthuka, namahlaya angcolile egumbini lakhe. Hey, wena solwazi, ngakutshela izolo. Lo muthi wakho awusebenzi. Phuma nawo. Letha lowo engiwuthandayo ovela eJalimane manje. Ucabanga ukuthi isikhathi sami sishibhile njengeholo lakho lenyanga? Wena nesi, amehlo akho awaboni yini? Amanzi aphelile engilazini? Hamba uyolanda ivalpre entsha. Uma uyivula, ngifuna ukuzwa umsindo wokuqaqa ukuze ngijabule. Yilapho kuphela engingaphuza khona ngijabule. Odokotela abangoprofesa abahlonishwa kakhulu eNingizimu Afrika kwakufanele bakhothamise amakhanda phambi kwamazwi kaJesu ahlambalazayo. Onesi abasebancane kwakufanele bazishaye indiva amehlo akhe ankanuko nokuthintwa komzimba okungadingekile. Ngisho nomphathi wesibhedlela, uColonel Mkhize, wayemane athi, lowo muntu unegalelo elikhulu esibhedleleni. Wonke umuntu kufanele enze lokho akufunayo. Ningamthukuthelisi. Akekho owayenesibindi sokuphikisa ukuziphatha kukaJesu Nkosi okwedelelayo. Ikakhulukazi uThandiwe Mthembu, unesi oneminyaka engama-23 owayesanda kuqala umsebenzi, wayesephenduke isisulu esithandwayo salawa madoda. Ngenxa yokuntula kwakhe ulwazi lwezwe kanye nesimilo sakhe esithobekile, wayengazi ukuthi angenqaba kanjani izicelo zabo ezingenangqondo. Lokho kwenza ukuhlukunyezwa nokuxhashazwa kwabo kube kubi kakhulu. Ngalolo suku, kwakungafani nezinye. uJesu kanye nesandla sakhe sokudla, uSibusiso Mkhize owayaziwa ngo-Sika, babephuza iwhiski ebiza kakhulu, iJohnnie Walker Blue Label, khona kanye egumbini lesiguli. Umthetho owenqabela utshwala esibhedleleni wawuyiphepha nje elingenamsebenzi kuye. Hey Thandiwe, woza lapha uhlale eduze kukasihlalo. Thela usihlalo ingilazi yotshwala emnandi. Uma ufuna ukuphumelela empilweni, kufanele ufunde lezi zinto. Uyezwa, uSika wahleka ukuhleka okunyanyekayo, edonsa isandla sikaThandiwe ngamandla. uThandiwe wethuka waze waba mhlophe qwa ebusweni, kodwa akabanga nawo amandla okulwa namandla kaSika. Wadonswa engenakuzisiza. uJesu, owayesebomvu ngenxa yotshwala, wahleka kakhulu. Yebo, kunjalo. Mhlawumbe ungahlala ethangeni lami bese uthela, utshwala buzoba mnandi kakhulu, akunjalo. Haha. Ukuhleka kwakhe okunyanyekayo kwezwakala kulo lonke igumbi. Izinyembezi zaqala ukugeleza ezihlathini zikaThandiwe. Wayefisa sengathi angabaleka kulesi sihogo ngokushesha. Ngeso kanye leso sikhathi umnyango wegumbi lesiguli wavuleka buthule. uNomusa wangena esunduza inqola yemithi. Mnumzane Nkosi, sekuyisikhathi semishanguzo yakho yakusihlwa.
futhi ukuphuza utshwala egumbini lesiguli kwephula imithetho. Ngicela nisuse konke ngokushesha. Izwi likaNomusa lalizolile njengenjwayelo, kodwa ngaphakathi kwakufihle ukubanda nokuzimisela okufana neqhwa. UJehu wacisha amehlo akhe adakwe utshwala, wabuka uNomusa kusukela ekhanda kuye ozwaneni. Yimuphi lo nesi ongenamsebenzi ovela kungaziwa ozongena ezindabeni zami? Awazi ukuthi ngingubani? Ngingumuntu ondla lesi sibhedlela. Unaliphi ilungelo lokungiyala? Phuma. Usika owayemi eceleni wasukuma ngamabomu wavala indlela kaNomusa. Sisi, awuzazi izinto. Uma ungayizwa lento encane, ungakhali uma uhlangabezana nezinkinga. Amehlo kaNomusa adlula emahlombe kasika anamandla, anamathela ebusweni bukathandiwe obabuqhaqhazela ngenxa yokwesaba. Ukuhlazeka nokwethuka emehlweni ozakwabo abasebancane kwavusa umphefumulo wesosha. IRex eyayivalelwe ekujuleni kwenhliziyo yakhe. Kule minyaka eyi-15 edlule, wayesebone izigcawu ezingenakubalwa zabanamandla abazidlayo nabangcolile benyathela ababuthaka. Manje, lezo zigcawu zazihlangana nomfanekiso kaJehu neqembu lakhe. UNomusa waphakamisa ikhanda wabheka usika ngqo emehlweni. Amehlo akhe ayengaseyona awanesi ojwayelekile, kwakuyiso elibukhali lesosha elikhethekile elake ladabula ubumnyama bolwandle olujulile ukuze lingene ezitheni. Kwakukubuka okubandayo komdubuli owayekhombe isitha sakhe endaweni ebuthaka. Abantu abaphula imithetho futhi abeqa imingcele yinina. Lesi yisexwayiso sokugcina. Niyeke ahambe, bese niphuma kuleli gumbi buthule. Isexwayiso sikaNomusa, nakuba sizolile, sasizwakala njengethambo elibandayo, senza umoya onomsindo egumbini lesiguli uqine ngokushesha. UJehu noSika bahlehla kancane phambi kwamandla akhe angavamile, kodwa base beqhuma uhleko lokudelela. Babengakwazi ukucabanga ukuthi unesi nje anganesibindi sokubaphikisa. Babengazi ukuthi babecasule bani, nokuthi intengo ababezoyikhokha yayizoba yimbi futhi yesabeke kangakanani. Enkundleni yempi ethule, isiphepho sasisiqala ukubhodla. USika wasithatha isexwayiso sokugcina sikaNomusa njengehlaya elishibhile. Ngamabomu wabamba ihlombe likathandiwe ngokuqina, njengokungathi ukhombisa imisipha yakhe eqinile. Amehlo akhe ayecwebezela ngenxa yotshwala nokuzidla, egcwele ukudelela ababuthaka. Lo sisi ngempela akazi ukuthi izulu liphakeme kangakanani nomhlaba mkhulu kangakanani. Ucabanga ukuthi ngokugqoka leyo uniformu yobunesi usungumuntu omkhulu. Ucabanga ukuthi lena yindawo yakho yokuzenza ngcono. Wasidedela isandla sikathandiwe, esikhundleni salokho welula isandla sakhe efuna ukusunduza ihlombe likaNomusa ngamandla. Abanye onesi babamba umoya, kanti uThandiwe wavala amehlo ngokuqinile ngenxa yokwesaba. Ngeso kanye leso sikhathi, ngaphambi kokuba isandla sikasika esikhulu sithinte ihlombe likaNomusa, isandla sikaNomusa saphuma njengesithunzi esimnyama, sabamba isihlakala sakhe. Ukunyakaza kwakhe kwakushesha futhi kucacile kangangokuthi ngisho noSika kanye noJehu, owayehlezi ngemuva ephuza, abazange babone ukuthi kwenzekeni. Ukukhala okukhulu kobuhlungu kwaphuma emlonyeni kaSika. Ubuhlungu obuhlabayo, njengokungathi amathambo nemisipha esihlakaleni sakhe yayiphukile, behla ngomgogodla wakhe bafika ebuchosheni. Isandla sikaNomusa, nakuba sasibukeka sincane futhi sithambile, sasinamandla okubamba angakholakali, njengokungathi sibanjwe yisikrufu esikhulu sensimbi. Bengikuxwayisile, kuhleba uNomusa ngezwi eliphansi. Ubuso bakhe babungakhombisi intukuthelo noma ukudideka. Wayebanda futhi ezolile ngendlela eyesabekayo, njengomshini owenza umsebenzi wokususa ingozi ngendlela ephumelela kakhulu. USika wehluleka ukubekezelela ubuhlungu, wazama ukuzabalaza ukuze aphume, kodwa isandla sikaNomusa sasifana nehange elibhajwe odakeni, singanyakazi. Ngokuphambene nalokho, lapho ezabalaza kakhulu, isihlakala sakhe sagotshwa kakhulu nge-ingeli elibuhlungu kakhulu ngokwesayensi yomzimba. Sifebe esihlanyayo, unesibindi. Elahlekelwe yingqondo ngenxa yobuhlungu nokuhlazeka, uSika waphakamisa isibhakela sakhe esisele. Kwakukuhlasela okuyingozi umuntu ojwayelekile ayengeke akugweme.
Kodwa kunoMusa, owayesedlule ezimpini eziningi zangempela, leso sibhakela sasihamba kancane futhi singenabuchule njengesengane. UnoMusa wamane watshekisa umzimba wakhe kancane, ukunyakaza okuncane kakhulu, ukuze agweme isibhakela sakhe, ngesikhathi esifanayo eqhubeka nokubamba isihlakala sikaSika. Wasebenzisa amandla akhe uqobo ukuze azungeze angene ngaphakathi. Umzimba omkhulu kaSika walahlekelwa ukulingana ngenxa yesibhakela sakhe, wadikizela wawela phambili. UnoMusa wasebenzisa isisindo sakhe, wenza isiyingi esiphelele wama ngemuva kwakhe. Yonke le nqubo yenzeka ngomzuzwana owodwa nje, bushelelezi njengomdanso olungiselelwe kahle. Wagoqa ingalo kaSika eboshiwe ngemuva komhlane wakhe. Ubuhlungu obukhulu, njengokungathi ilunga selizokwephuka, kwamenza wamemeza kakhulu, okwakungahambisani nomzimba wakhe omkhulu. Waguqa phansi. UnoMusa wasebenzisa esinye isandla sakhe wacindezela kancane entanyeni yakhe. Ngeminwe embalwa nje, uSika wakhubazeka ngokuphelele, engakwazi ukunyakaza. Wayebanjwe ngqo endaweni eyingozi, lapho kuhlangana khona umthambo omkhulu kanye nezinzwa ezibalulekile. Isigameko senzeka ngokuphazima kweso, senza igumbi elalinomsindo lithule du. uJehu wamangala kakhulu kangangokuthi utshwala obabusemlonyeni wakhe cishe baphuma. Abanye abalandeli bakhe nabo bama baqina, bengakholwa yilokho ababekubona. Ozakwabo onesi babemangele, bengakwazi ukuhlukanisa phakathi kweqiniso nephupho, bebona usisi noMusa omncane, othule, ehlula uSika, isigebengu esesabekayo kunazo zonke esibhedlela, ngomzuzwana nje. Isimo silawuliwe, isisulu esinodlame sinqotshiwe, kusho unoMusa ngokungenamizwa, njengokungathi ubika kumphathi wakhe ngemuva kokuqeda umsebenzi. Akekho owezwa amagama ezempi aphuma emlonyeni wakhe. Nondindwa, unesibindi sokuthinta umuntu wami phambi kwami. Susa izandla zakho ezingcolile manje. uJehu wasanguluka, wajikijela ibhodlela lotshwala phansi wabhonga. Wayeselahlekelwe yingqondo ngenxa yokuzizwa ehlazekile lapho insizwa yakhe ethembekile yehlulwa ngowesifazane. Futhi ngaphezu kwalokho, unesi ayemubukela phansi. Hey nina, nime nibukeni. Hambani niyombamba leyo nto. Ngokuyalelwa nguJehu, amanye amadoda amabili angabalandeli bakhe anganqikaza kancane, kodwa nawo agijimela kunoMusa. Kodwa ukunyakaza kwabo okungenabuchule, emehlweni omuntu owayesedlule ezingozini eziningi zokufa njengonoMusa, kwakufana nefilimu ehamba kancane. Esabambe uSika endaweni yokumnqoba, unoMusa wamane wakhahlela umlenze wendoda eyayigijima iza kuye. Le ndoda yawela phambili, yashayisana nomngane wayo, bobabili bawela phansi ngendlela ehlekisayo. unoMusa, enganyakazanga ngisho isinyathelo esisodwa, wayesekhubaze amadoda amathathu anamandla. Kwakungeyona impi, kwakufana nombukiso wamakhono wokunqoba owenziwa umqeqeshi oyingcwethi. Ukuqhubeka nokulwa ngeke kunisize. Kusukela manje, zonke izenzo zenu zizoba yicala lokuhlasela ngenhloso yokulimaza kanye nokwephula umthetho wezempilo, nanezici ezibhebhethekisayo. Isexwayiso esibandayo sikaNomusa samcasula kakhulu uJehu. Izici ezibhebhethekisayo. Kuyahlekisa. Kunofakazi abangaka, ucabanga ukuthi ungadlala yiphi imidlalo? Nguwe ohlasela abasebenzi bami ngonya. Shayelani umphathi wesibhedlela manje. Ngizokwenza lo nesi ohlanyayo aguqe phambi kwami ngimxoshise. uJehu wayeqiniseka ukuthi ngemali namandla akhe, wayengasiguqula lesi simo esingenangqondo. Ngokushesha wakhipha ifoni yakhe washayela uColonel Mkhize, umphathi oyisithombe nje wesibhedlela. Colonel Mkhize, khuphukela egumbini labalulekile esitezi sama-20 manje. Unesi wakho ohlanyayo usanda kuhlasela isiguli, okuyimina. Le ndaba ngeke iphelele lapha, uzwile? Evala ucingo, uJehu wabuka unoMusa ngokubukeka kokunqoba kukaGeneral owinile impi. Usuphelile. Ngizokukhombisa ukuthi ngingubani kuleli lizwe. Ngizoshintsha iyunifomu yakho yobunesi engcolile ngeyunifomu yasejele. Lindela uzobona. Ngemva kwesikhashana, uColonel Mkhize, egcwele umjuluko, wagijima wangena.
Waqalaza wabona uSika neqembu lakhe bebubula phansi, uJik evutha ngolaka, noNomusa emi ezolile, ezama ukuqonda ukuthi kwenzekani. Mnumzane Nkosi, kwenzenjani ngomsindo? Umsindo? Awuboni? Uvele wangena washaya abasebenzi bami cishe bafa. Colonel Mkhize, yile ndlela ophethe ngayo abasebenzi bakho? Amehlo kaColonel Mkhize aphendukela kuNomusa. Emehlweni akhe kwakukhona ukusola, intukuthelo, nokwesaba okujulile. Wayeyazi kahle intengo yokucasula uJinkosi, umxhasi omkhulu wesibhedlela futhi ophethe izimfihlo ezimnyama zesibhedlela. Nesidlamini, kwenzekeni ngempela? Kungani ungaxolisi kumnumzane Nkosi ucele intethelelo? UNomusa akazange anyakaze. Waphakamisa ikhanda. Mphathi, bengenza umsebenzi wami. Laba bantu bebanga umsindo, bephuza utshwala egumbini lesiguli, behlukumeza ngokocansi uzakwethu, futhi bebezama ukusebenzisa udlame kimina kuqala. Bengizivikela ngokusemthethweni. Thula, unesibindi sokungiphendula. UColonel Mkhize akazange azihluphe ngokulalela incazelo kaNomusa. Wagxila ekudambiseni intukuthelo kaJik. Mnumzane, ngiyaxolisa kakhulu kuwe. Lo msebenzi sizomusa ngokushesha ebhodini leziyalo simjezise ngezinga eliphezulu kakhulu. Ngithemba uzoba nomusa. Isiyalo. Ucabanga ukuthi isiyalo sanele? Manje, ngenxa yakhe, ngesaba kakhulu inhliziyo yami ishaya ngamandla, umzimba wami wonke ubuhlungu. Hayi, shayelani amaphoyisa manje. Ngizomangalela ngecala lokuhlasela ngenhloso yokulimaza, ngimfake ejele abolele khona. Ukumemeza kukaJik kwenza isimo saba sibi kakhulu. Ubuso bukaColonel Mkhize babumhlophe bungekho negazi. Abanye onesi babemane bema bebukele, bekhathazekile. uThandiwe wezwa sengathi zonke lezi zinto ezimbi zenzeke ngenxa yakhe. Wayemane wakhothama wakhala izinyembezi zecala. Phakathi kwaleso sigameko esinesiphithi kwakunguNomusa kuphela owayemi yedwa njengesiqhingi. Nakuba ayezungezwe amehlo amaningi amgxekayo nencindezi, amehlo akhe awazange antengantenge. Kodwa wabona ngokubuhlungu ukuthi ukusebenzisa amandla nje kuphela kwakungeke kwanele ukunqoba lolu donga olukhulu olungenangqondo. Isilo samandla esibizwa ngoJinkosi kanye nobugwala besibhedlela. Esasincike kuso kwakumvalela ekhoneni. Iminyaka eyi15 izitha zakhe zazihlale zicacile. Kodwa isitha ayebhekene naso manje sasigqoke izembatho ezingabonakali zemali namandla. Impilo yakhe yobunesi futhi mhlawumbe nempilo yakhe yonke njengomuntu yayisengozini enkulu. Lapho amaphoyisa ezempi efika, konke egumbini lesiguli kwenzeka ngendlela uJinkosi ayeyihlelile. Wazenza isisulu esihlukunyeziwe, ekhala kakhulu ngobuhlungu ehlombe nasemhlane. UColonel Mkhize wasiza kakhulu ekuqinisekiseni amazwi akhe. Lo nesi isimilo sakhe sihlale singajwayelekile, akazwani nozakwabo. Kodwa bengingalindele ukuthi angaba nesibindi sokuhlasela isiguli ngonya olungaka. Ngiyaxolisa kakhulu mnumzane. Amanga acacile nakamphathi wesibhedlela amangalisa abanye onesi, kodwa akekho owaba nesibindi sokuphumela obala akhulume iqiniso. Ukwesaba ukuxoshwa emsebenzini kwacindezela unembeza wabo. uThandiwe esaba akabanga nasibindi sokubheka uNomusa emehlweni, wamane wakhothama. Okukuphela kofakazi, uSika neqembu lakhe vele balindela ukusungula amanga anenzuzo kuJinkosi. Ekugcineni, uNomusa waphenywa njengomsolwa ecaleni lokuhlasela ngenhloso yokulimaza. Kuyo yonke indlela eya esiteshini samaphoyisa ezempi, akazange athi vu ukuzivikela noma ukukhala ngokungabi nacala. Wayemane ebuka buthule isimo sasebusuku sedolobha sidlula ngefasitela. Kodwa engqondweni yakhe, yonke into yayisebenza ngendlela ebandayo nesheshayo kunanini ngaphambili. Lona akayona isigebengu esincane. Uyakwazi ukulawula umphathi wesibhedlela njengesisebenzi sakhe. Le ndaba ayinakuxazululwa ngezibhakela noma ngemali. Kukhona ukuxhumana okungabonakali. uNomusa wezwa lokho. Amandla kaJinkosi ayengaveli emalini noma emvelweni wakhe onodlame kuphela. Ngemuva kwakhe kwakukhona amandla amakhulu,
amandla angabonakali ayekwazi ukulawula isibhedlela sonke, mhlawumbe ngisho nezinhlaka eziphezulu zamandla. Uphenyo lwamaphoyisa ezempi lwalusobala ukuthi luchemele uhlangothi olulodwa. Kusukela ekuqaleni, bathatha ngokuthi uG wayeyisisulu, noNomusa engumenzi wobubi. Yize uNomusa echaze ngokuzola ngokuzivikela okusemthethweni, ngokuziphatha okuhlukumezayo, ukuthuka nokusongela kweqembu labo, amaphoyisa amane ephindaphinda njengomshini, ingabe kukhona ubufakazi. Bonke ofakazi banikeza ubufakazi obumelene naye. Ikhamera yokuphepha emhubheni wewodi labalulekile, ngokuhambisana kwesikhathi, yayilungiswa ngalolo suku, ngakho yayivaliwe. Konke kwakufana nogibe olukhulu olwalubekwe ngobuciko ukuze lumbambe. Ekugcineni, enesihloko somsolwa esibekwe kuye, uNomusa wathola isaziso sokumiswa emsebenzini okwesikhashana esibhedlela. Wenqatshelwa ukuya esibhedlela, ngisho nokusebenza, kuze kuvulwe ibhodi leziyalo ngokusemthethweni. Ngobusuku obubodwa nje, esuka ekubeni yingilosi egqoke ezimhlophe esindisa izimpilo, waba unesi ohlanyayo, ononya ohlasela iziguli. Ngaphakathi esibhedlela, amahemuhemu amabi ngaye asakazeka ngejubane elikhulu ezinkundleni zokuxhumana ezingaziwa. Kuthiwa lo Nomusa Dlamini vele uyinqaba, akakhulumi, uyabadelela abantu. Kukhona namahemuhemu okuthi unezindaba eziningi ezixakile nabesilisa. Mhlawumbe wayezama ukuyenga umnumzane Nkosi, wehluleka, wabe esehlanya. Kumele kube khona okuthile okwenzekile ukuze umuntu onjengomnumzane Nkosi abize amaphoyisa. Kukhona okushaya amanzi lapha. Iqiniso, akekho owayenendaba. Abantu babekholelwa kalula futhi balandele izindaba ezithokozisayo. Izindaba ezakhiwe ngabanamandla. Ehlukaniswe ngokuphelele nezwe, uNomusa akazange aphelelwe ithemba. Ngokuphambene nalokho, ekujuleni kwakhe, ikhono lokuhlaziya elibandayo kanye nentando yokulwa engapheli yesosha elikhethekile ayeyikhohlwe kudala, yaqala ukuvuka. Chaza inhloso. Hlaziya ubuthakathaka besitha. Ulwazi luyizinhlamvu, uhlelo lokulwa luyisihlangu. Uma ukuhlasela okuqondile kuvinjiwe, ngena ekujuleni kwamanzi uhlasele inhliziyo yesitha. Waguqula igumbi lakhe elincane lokuhlala laba yisikhungo sokulawula umkhankaso wesikhashana. Okokuqala, waqala ukuqoqa ulwazi olunembile ngesitha. Waqala ukumba ujule ebuhlotsheni obuphakathi kukaJinkosi, inkampani yakhe iNkosi Construction, kanye nesibhedlela saseThaba Tshwane. Ukusesha ku-inthanethi kanye nolwazi lwebhizinisi olusesidlangalaleni kwakungenele ukufinyelela umnyombo wenkinga. Wayedinga ulwazi olujulile, olumnyama. Ngaleso sikhathi, kwavela umuntu oyedwa engqondweni kaNomusa. uMajor Sipho Zulu, uzakwabo ababedlule ezimeni ezinzima naye ngesikhathi eseseRekis, manje owayesebenza ku-Defence Intelligence. Wayeyindoda eqotho, engalokothi ivumelane nobubi futhi enokuphikelela okwesabekayo. Uma esebeke umgomo, wayewulandela kuze kube sekupheleni komhlaba. uNomusa wanganqikaza isikhashana, wase exhumana noSipho ngesiteshi esivikelekile. Yize kwase kuyiminyaka eminingi bengabonani, wamamukela ngemfudumalo njengozakwabo abasanda kuhlangana izolo. Sisi Nomusa. Kade sagcinana. Usaphila kodwa? Ngizwe nje ukuthi uthathe umhlalaphansi wasebenza esibhedlela. Sipho, kade sagcinana. Ngidinga usizo lwakho. uNomusa wachaza sonke isigameko. Akazange akhale ngokungabi nacala kwakhe, kodwa wachaza ngendlela enengqondo njengokungathi ubika uhlelo lwezempi. Mayelana nombono wakhe wokuthi kukhona ukuthengiselana okungcolile phakathi kukaJinkosi noColonel Mkhize. Waphakamisa ukuthi ngemuva kwecala elilula lokuhlasela, kungaba khona inhlangano enkulu yenkohlakalo edla isibhedlela. Ngemva kokuzwa indaba, izwi likaSipho laba phansi. Jabulani Nkosi, usihlalo weNkosi Group, akunjalo? Naye ungomunye wabantu esibaqaphile. Kunezimpawu eziningi zamahlazo okwakha nokusungula izikhwama ezingekho emthethweni, kodwa uhlale evikelwe izikhulu eziphezulu. Njalo uyaphunyula ophenyweni njengenyoka. Amazwi kaSipho aqinisekisa uNomusa kakhulu. Umbono wakhe wawungaphosisile. Kungenzeka kakhulu ukuthi kuhlobene nesibhedlela.
Izibhedlela ezinkulu ziyizizinda zezinzuzo eziningi zezomnotho, ngakho-ke kulula ukusetshenziswa njengezindawo zokuhlanza imali noma ukwamukela ukufumbathiswa. Uma uJibinkosi ekwazile ukuthenga uColonel Mkhize, leli akulona icala elilula. uSipho wathembisa ukusiza uNomusa ngenkuthalo. Wanquma ukusebenzisa iziteshi zakhe zolwazi ezingekho emthethweni ukuze alandelele ukuhamba kwemali kanye nomlando wezingcingo zikaJibinkosi, Inkosi Group, kanye noColonel Mkhize. Ngakolunye uhlangothi, naye wayedinga usizo lukaNomusa. Sisebenza ngaphandle, kukhona imingcele ecacile. Sidinga umuntu ozosisiza ngaphakathi ukuze sithole ubufakazi obuqandi ikhanda. Sisola ukuthi uJibinkosi uguqula iwodi labalulekile libe yindawo yakhe yokwenza ukufumbathisa okungekho emthethweni, mhlawumbe ngisho nokufaka izidakamizwa ezingekho emthethweni lapho. Lokho kwakusho ukuthi uNomusa kwakufanele abuyele enhliziyweni yesitha esibhedlela. Kodwa njengoba ayemisiwe emsebenzini, wayengenayo indlela yokungena nokuphuma esibhedlela ngokukhululeka. Ngeso kanye leso sikhathi ifoni kaNomusa yakhala. Umshayeli kwakungumuntu angamlindele, uDkt. Khumalo uza kwabo esibhedlela. Wayeyindoda enenhliziyo enhle, ehlale ibeka iziguli phambili, futhi enomoya wobulungiswa, kodwa wayengenamandla okuthula phambi kokungabi nabulungiswa esibhedlela. Naye wayengomunye walabo ababebuke isigameko ewodini labalulekile ngalolo suku bekude. Sisi Nomusa, nguKhumalo lo. Ngingakubona isikhashana ngasese. Izwi lakhe lalikhakhazela njengokungathi ulwa impi yangaphakathi enzima. uNomusa wabona ngokushesha ukuthi angaba yisihluthulelo esibalulekile sokwembula iqiniso. uNomusa wahlangana noDkt. Khumalo endaweni yokudlela ethule eduze nesibhedlela. uKhumalo wayelokhu eqalaza, engakwazi ukufihla ukukhathazeka kwakhe. Sisi, ngiyaxolisa kakhulu. Kwakufanele ngibe ufakazi ngalolo suku, kodwa ngenxa yengcindezi kamphathi, angikwazanga. Ngingumuntu oyigwala. Kulungile, Khumalo. Wonke umuntu unesimo sakhe. Kodwa kubukeka sengathi kukhona ofuna ukukusho kimi. uKhumalo wanganqikaza isikhathi eside, wagcina ekhulumile. Umnumzane Nkosi, lowo muntu akagcini ngokuzidla. Yena noColonel Mkhize basebenzisana, benza zonke izinto ezingcolile ewodini labalulekile. Kukhona abantu abangekho ohlwini lweziguli abangena bephuma ebusuku kakhulu. Ngisho nemithi elawula ingqondo ebiza kakhulu iyakhishwa ngokungekho emthethweni. Esikhathini esingeside esedlule, unesi wakhuluma ngale nkinga, wabe esebekelwa ugibe, wamangalelwa ngamanga, wayiswa esibhedlela esifundazweni esikude. Ubufakazi bukaKhumalo babuyisiqephu esinqumayo esaguqula izinsolo zikaSipho zaba yiqiniso. uJibinkosi noColonel Mkhize babeguqule isibhedlela esingcwele saba yindawo yobugebengu babo, futhi ukuze bavikele leyo mfihlo, babengangabazi ukususa noma ubani owayema endleleni yabo. Ukuthi uNomusa waba yisisulu sabo esisha kwakuyinto eyayingena kugwemeka. Kukhona engingakusiza ngakho, sisi? Angikwazi ukuma ngibuke uhlushwa ngamanga kanje. Angisafuni ukuphila njengegwala. Emehlweni kaKhumalo kwakhanya intukuthelo eqotho nesibindi esefikile sekwephuzile. uNomusa wabamba isandla sakhe. Umuzwa wokuthi akalwi yedwa wamnika amandla amakhulu. Manje isimo sempi sasesishintshile. Kwakungaseyona impi yokubuyisa isithunzi sakhe siqu. Kwakuyimpi yokusiphula ngezimpande amandla amakhulu obubi ayesebenza endaweni engcwele yokusindisa izimpilo. Futhi ukusindisa izisulu ezingenakubalwa ezazihlupheke ezandleni zabo. Amehlo kaNomusa aphinde akhanya. Wayeyikhumulile iyunifomu yobunesi, kodwa esikhundleni sayo, wayesegqoke iyunifomu yempi engabonakali emnyama. Umkhankaso wakhe oyimfihlo wokungena enhliziyweni yesitha wawusuzoqala. Igumbi elincane likaNomusa lalingaseyona indawo yokuphumula kanesi ojwayelekile. Odongeni kwakunamathiselwe imephu eyinkimbinkimbi yesibhedlela saseThaba Tshwane, igcwele amamaki abomvu akhomba izindawo ezingabonwa ngamakhamera, umjikelezo wokuqapha wonogada, nezindlela zokungena ezihleliwe.
Etafuleni le-laptop, izithombe zesathelayithi kanye nezinhlobo ezahlukene zemibhalo zazisakazekile. Umkhuba wokuhlela ngokucophelela nokulingisa ngaphambi komkhankaso ngamunye wawusungene egazini lakhe kule minyaka eyi-15 edlule. Manje wawusuvukile. Wayengaseyena uNesi Nomusa Dlamini. Wayesebuyele ekubeni isithunzi, umholi weqembu lama-Rexis, ochwepheshe ekuchazeni inhloso, ekuhlaziyeni ulwazi, nasekuklameni indlela yokungena ephumelela kakhulu. Umsizi wethu ngaphakathi nguDkt. Khumalo kuphela. Uhlelo lokuphepha lwesibhedlela aluqinile kakhulu, kodwa kungenzeka kakhulu ukuthi onogada bakaJibinkosi abazimele sebemise izindawo zokuphepha eduze kwewodi labalulekile esitezi sama-20. Uma sitholakala, konke kuzophela. Ngakolunye uhlangothi lwekholi yevidiyo evikelekile, izwi likaMajasipho Zulu lezwakala, ubuso bakhe bugcwele ukukhathazeka. Ingozi inkulu kakhulu, Sisi Nomusa. Kungcono sivumele iqembu lethu elingekho emthethweni lingene. Cha, kusho uNomusa ngokuqina ephazamisa. Uma amabutho asemthethweni enyakaza, impungushe ekhohlisayo uJibinkosi izozwa iphunga ishabalalise bonke ubufakazi ngokushesha. Akayena isigebengu esincane, kodwa ungumholi wenhlangano yobugebengu ehlelekile evikelwe ngamandla. Ukuze ubambe abantu abanjengalaba, kumele unyakaze buthule ebumnyameni ngendlela ebesihlale siyenza. Uhlelo lwakhe lwalunesibindi futhi luyingozi kakhulu. Esebenzisa isikhathi sasebusuku kakhulu, lapho isibhedlela sonke silele ubuthongo obukhulu, wayezongena ahlale ngqo ezindaweni ezazinamathuba amakhulu okufihla ubufakazi bobugebengu bukaJibinkosi noColonel Mkhize, ihhovisi lokuphatha lewodi labalulekile kanye nehhovisi likaColonel Mkhize. Uma usutholile ulwazi oludingekayo, wena kufanele wenze okuthile ngobufakazi obungenakuphikwa. Akekho ozophunyula. uSipho wathula isikhashana. Wayazi kangcono kunanoma ubani ukuthi ngesikhathi beseseRexis, umphathi Nomusa wayengumuntu onjani. Wayengeke amvimbe uma esethathe isinqumo. Kwakungekhona ukungacabangi, kodwa kwakuwumphumela wamakhulu okulingisa, ukubala ngokucophelela, nokuzethemba okugcwele. Ngiyezwa. Ngizolungisa imishini nokusekelwa okudingekayo ngendlela engekho emthethweni. Ngisungule isiteshi sokuxhumana esiyimfihlo noDkt. Khumalo. Isimo sangaphakathi sizobikwa nguye njalo. Ziqaphele, Sisi. Ikholi yaphela. uNomusa waqolozela imephu odongeni. Engqondweni yakhe, kwakwenzeka amakhulu ezimo zokungena, ebala futhi esusa zonke izinto ezingase zenzeke. Usuku lokusebenza lwabekwa ezinsukwini ezintathu ezizayo, ekuseni kakhulu ngempela sonto, lapho abasebenzi besibhedlela bebancane kakhulu futhi ukuqapha kwabantu kuncipha. Ngaleso sikhathi uNomusa wanyakaza ngokunemba okukhulu. Wazijwayeza ngokuphelele ukusebenzisa imishini yobunhloli yesimanje uSipho ayemthumelele yona ngasese, njengekhamera encane emise okwepeni kanye nesisetshenziswa sokulalela esifihliwe esisebunjini benkinobho. Ebusuku, wayezulazula esibhedlela ukuze abone ubuthakathaka ohlelweni lokuphepha lwangaphandle kanye nethimba labaqaphi. Emini wayehlangana ngasese noDkt. Khumalo ukuze baxoxe ngezindlela zokuhamba ngaphakathi kanye nezinto ezingalindelekile, elungisa njalo uhlelo lokusebenza. uDkt. Khumalo, yize wayegcwele icala nokwesaba, wabeka konke engcupheni ukuze asize uNomusa. Wamtholela iyunifomu endala yomsebenzi wokuhlanza kanye nekhadi lokungena mbumbulu. Futhi wathembisa ukuthi ngosuku lokusebenza, wayezozama ukudala isigameko esiphuthumayo esincane esakhiweni esibhekene newodi labalulekile ukuze aphazamise ngokuphelele ukunaka konogada. Ekuseni ngosuku lokusebenza. Ngehora lesibili ekuseni. Idolobha laselilele ubuthongo, kodwa izibani zesibhedlela saseThaba Tshwane zazisakhanya njengesibani solwandle sokuphila. uNomusa wazelula umzimba wakhe ngendlela ajwayele ngayo ebumnyameni, ngemuva kweveni endala endaweni yokupaka engemuva kwesibhedlela. Wakhulula imisipha yakhe, wazinzisa ukushaya kwenhliziyo. Iyunifomu yokuhlanza empunga yayisifihlabuso esiphelele. Ikepisi elidala lalifihla amehlo akhe abukhali.
Ubuso obungenazimonyo kanye nezingubo ezijwayelekile zamenza waba ngomunye wabasebenzi abaningi abangaziwa besibhedlela. Waqonda emnyango wabasizi nabasebenzi ngemuva. Isibhedlela ebusuku sasithule ngendlela engajwayelekile okuphambene nokuxokozela kwasemini. Emhubheni kwakuzwakala umsindo omncane we-icon, umsindo obandayo wemishini, nezinyathelo zakhe eziqaphile. Inselelo yokuqala. Umnyango omkhulu esitezi sokuqala oxhumene negumbi lokulawula eliphakathi. Lapho eswayipha ikhadi mbumbulu, kwezwakala umsindo omncane nomnyango wensimbi osindayo wavuleka. Kodwa akazange angene. Lona kwakugibe uDkt. Khumalo ayemtshele ngalo. Umlando wokungena nokuphuma wawudluliselwa ngqo egumbini lokulawula. Kodwa uma phakathi nemizuzu emihlanu usebenzisa ikhadi elifanayo ukuze uswayiphe uphuma, uhlelo luzobika iphutha lokuswayipha, futhi ngeke kube khona i-alamu. Ngaphambi nje kokuba umnyango uvaleke, uNomusa wafaka idivayisi encane yokuphazamisa amaza, enosayizi ofana nothi lukamentshisi, eyayinikezwe nguSipho kwinzwa esemnyango. Manje, imizuzu eyishumi, lo mnyango wawusuphenduke umnyango oyisipoki ongenakulawulwa ngaphandle. Wadabula umhubhe kancane njengekati ebumnyameni. Yonke imizwa yakhe yayibukhali njengommese. Umoya ohelezayo, ukushintsha okufiphele kokukhanya, umsindo wekheshi elisebenza amamitha amaningi kude. Lonke ulwazi lwahlanganiswa futhi lwahlaziywa ebuchosheni bakhe. Lapho efika ezitebhisini eziphuthumayo eziya ewodini labalulekile esitezi sama-20, isignali ababevumelene ngayo yakhala. Isimemezelo esiphuthumayo sezwakala kuso sonke isibhedlela. Code Blue. Code Blue. Cardiology, 5th floor, room 503. Activate Code Blue. All available medical staff to the 5th floor immediately. Kwakuyisimo esiphuthumayo mbumbulu esidalwe nguDkt. Khumalo. Njengoba bekulindelekile, ekugcineni komhubhe, onogada ababili bakhuluma ngokushesha kwiradio yabo bagijimela ekheshini eliya esitezi sesihlanu. Ngomzuzwana, indlela eya ewodini labalulekile yayisale ingenamuntu oqaphile. Ngiyabonga, Khumalo. uNomusa engangabazi wangena ebumnyameni bezitebhisi. Ngomzimba oqeqeshwe iminyaka eyi-15 enzima, izitezi ezingama-20 zaziyisithiyo esincane ayekwazi ukusinqoba ngaphandle komsindo. Efika lapho ayeya khona, wacasha ekhoneni lomhubhe njengesithunzi waqalaza. Emhubheni, indoda eyayibukeka ingumlandeli kaJibinkosi yayihlezi esihlalweni ihewula. uNomusa wasondela buthule ngemuva. Ngesikhathi le ndoda izwa umoya ongajwayelekile iphenduka kancane, isandla sikaNomusa sayishaya ngokunemba okukhulu endaweni yezinzwa entanyeni yayo. Ngomsindo omncane, le ndoda yawela esihlalweni, yashona ebuthongweni obukhulu ingakwazanga ngisho nokukhala. uNomusa wabamba umzimba wayo, wayihudulela egumbini elincane lokugcina impahla, wakhiya umnyango. Konke kwenzeka ngemizuzwana emihlanu nje. Inhloso yokuqala, ihhovisi lokuphatha lewodi labalulekile. Ilokhi yayingesona isithiyo kuye. Ngamakhono awafunda ngesikhathi eseRekis, wasebenzisa izintambo ezimbili ezincane, waziginqa kancane, kwezwakala umsindo omncane. Umnyango wawusuvulekile. Ebumnyameni, wasebenzisa ukukhanya kwethoshi elincane ukuze ahlale emakhabetheni amadokhumenti. Iningi kwakuyimibhalo ejwayelekile yokuphatha. Kodwa ekhabetheni eliphansi kakhulu, ifayela elenziwe ngento ehlukile ladonsa ukunaka kwakhe. Nali. Ngaphakathi kwakukhona incwadi enekhava emnyama enesihloko esithi, incwadi yokuphatha amakhasimende akhethekile. Yayikhona kodwa ingekho ohlelweni lwekhompyutha olusemthethweni. Encwadini, esikhundleni samagama eziguli, kwakukhona amagama ayimfihlo njengo VIP Santon, usihlalo waseGoli, kanye nezimali ezinkulu namagama angacacile njengo imithi ekhethekile, ukwelashwa kwezinga eliphezulu. Lokhu kwakuwubufakazi obucacile bokuhlanza imali nokwamukela ukufumbathiswa. uNomusa wasebenzisa ikhamera emise okwepeni wathatha izithombe ngokushesha zawo wonke amakhasi ale ncwadi, kungasali nelilodwa. Manje kwase kusele ihhovisi likaColonel Mkhize.
Ubufakazi obuqandi ikhanda obukhulu kakhulu babulele lapho. Ephuma ehhovisi lokuphatha, wehlela esitezi esisodwa waya ehhovisi likamphathi. Kodwa ngesikhala somnyango, kwaphuma ukukhanya okuncane. Kusakhona umuntu ngaphakathi ngalesi sikhathi. UNomusa wabamba umoya, wabeka indlebe emnyango. Ngaphakathi izwi elithobekile likaColonel Mkhize lezwakala. Ngisho ukuthi ngenxa nje yalesi nesi uNomusa yonke lento isiba nomkhulu. Mnumzane, uma singayixazululi ngokuphelele wayekhuluma ocingweni noJibinkosi. UNomusa wakhipha ngokushesha isisetshenziswa sokulalela esisebunjini benkinobho, wasifaka esikhaleni esincane esingaphansi komnyango. Ungakhathazeki. Asinakuvumela igundane elilodwa lonakalise yonke into. Sengikuhlelile konke. Akagcini ngokuxoshwa ebhodini leziyalo, kodwa uzoya ejele ngecala lokuhlasela. Kusasa nginohlangano nesikhulu esiphezulu emaphoyiseni. Ngeke aphinde aliphakamise ikhanda emphakathini. Wena, Colonel Mkhize, qiniseka ukuthi uyasiphatha kahle isibhedlela. Ikakhulukazi lowo dokotela, uKhumalo, kubukeka sengathi kukhona okungahambi kahle ngaye muva nje. Kumele umqaphe ngeso lokhozi. Okuqukethwe ingxoxo kwenza uNomusa wazizwa ebanda umgogodla. Babesebethenge ngisho nezikhulu eziphezulu zamaphoyisa ukuze bamgcwabe ngokuphelele nempilo kaDkt. Khumalo yayisengozini. Ngeso kanye leso sikhathi, ngaphakathi ehhovisi, uColonel Mkhize waqeda ucingo, kwezwakala umsindo wesihlalo esidonswayo. Umnyango wawusuzovulwa. Umhubhe wawumude futhi kwakungekho ndawo yokucasha. Uma ethokalala, konke kwakuzophela. Amehlo kaNomusa abheka phezulu kugridi lomgudu wokungenisa umoya ophahleni lomhubhe. Kwakungekho sikhathi sokungabaza, ngisho umzuzwana. Wanyathela odongeni, waxhuma phezulu, wavula kancane igridi, wangena ngaphakathi ngokukhulu ukushesha. Ngesikhathi ecasha endaweni emincane emnyama negcwele uthuli, ngezansi kwezwakala umsindo. Umnyango wehhovisi likamphathi wavuleka. Ngesikhala esincane somgudu wokungenisa umoya, wabona uColonel Mkhize eqalaza, bese ehamba ngomhubhe. Inhliziyo yakhe yayishaya ngamandla, kodwa ukuphefumula kukaNomusa kwakuzinzile, kunganyakazi. Ukucasha okuphelele. Ebumnyameni wayefana nengwe emnyama, elinde buthule ithuba elilandelayo. Umsebenzi wawungakapheli. Ngokuphambene nalokho, lapha kwakuqala khona. Ngemuva kokuthi uColonel Mkhize esehambile, uNomusa wehla buthule emgudwini wokungenisa umoya. Ingxoxo ayeyizwile yayidlula kude lokho ayekulindele. Isandla esimnyama sikaJibinkosi sasingagcinanga ngokufinyelela esibhedlela, kodwa sase sifinyelele ngisho nasezikhulwini eziphezulu zamaphoyisa, abantu okwakufanele baqinisekise ukuthi umthetho uyalandelwa. Lolu kwakuwuxhaxha olukhulu lwenkohlakalo, futhi yena wayemane eyisithiyo esasingenhloso esanyazanyisa umnyombo walo. Intukuthelo yavutha emithanjeni yakhe, kodwa wayicindezela wahlaziya isimo ngendlela ebandayo. Ukwenza izinto ngemizwa kwakuzoholela ekwehlulekeni. Yilokho ayekufunde ngokujulile eminyakeni eyi-15 embuthweni. Wangena ehhovisi likamphathi elalingenamuntu. Igumbi lalihlotshiswe kahle kodwa lalikhombisa ukungabi nasitayela. Inhloso kaNomusa yayinye, ikhompyutha kaColonel Mkhize. I-OSP ayinikwe nguSipho yayiqukethe uhlelo olukhethekile lokugqekeza olwakhiwe yiDefense Intelligence. Uma nje ifakiwe ekhompyutheni, yayizokopisha yonke idatha idale nomnyango ongemuva wokungena ukude. Ikhompyutha kaMkhize yayimodeli yakamuva, kodwa uhlelo lokuphepha lwaluntekenteke. Ngemizamo embalwa nje, uNomusa wakwazi ukuyivula kalula wafaka i-OSP. Inqubo yokukopisha idatha yaqala. Amashumi amagi edatha ayedluliselwa ngqo ethimbeni likaSipho ngomhubhe ongabonakali. Isikhathi esisele, cishe imizuzu eyi-10. Ngaleso sikhathi, wahlala kulo lonke ihhovisi. Ekhabetheni eliyimfihlo letafula elikhulu lokusebenza, wathola ifayela lama-akhawunti asebhange aphesheya kwezilwandle egameni lesibhedlela saseThaba Tshwane. Izimali ezinkulu zazidluliselwa ngaphansi kwamagama mbumbulu njengezimali zokuqasha imishini yezokwelapha,
izindleko zokubonisana kwezokwelapha zaphesheya. Kodwa indawo yokugcina yemali yayisezinkampanini ezingekho ezazisungulwe nguJbinkosi ngamagama abanye abantu. Lokhu kwakuwubufakazi obungenakuphikwa bokukhwabanisa imali yomphakathi nokusungula izikhwama ezingekho emthethweni. Nali uNomusa wasebenzisa ikhamera encane wathatha izithombe zayo yonke le mibhalo. Lapho isignali yokukopisha sekuqediwe ivela esikrinini selaptop, wakhipha i-USB wasula yonke imikhondo yokungena ekhompyutheni njengokungathi akukaze kungene muntu lapha. Ukuhoxa ngaphandle kokushiya umkhondo kwakunzima kakhulu kunokungena. Wabuyela emuva ngokuqaphela ngendlela ayeyisebenzisile. Umlandeli kaJbinkosi owayevalelwe egumbini lokugcina impahla wayesalele. Wamcindezele kancane endaweni yezinzwa entanyeni, okwakungamsiza avuke ngemva kwesikhashana, wase ehamba buthule. Inhloso kwakuwukuthi lapho evuka, wayezocabanga ukuthi umane wazunywa ubuthongo. Ifilosofi yakhe yayiwukuthi umkhankaso ophelele awugcini ngokuthola ubufakazi, kodwa kumele ulawule ngisho nememori yesitha. Ephuma esibhedlela ephephile, uNomusa wahamba emigwaqweni ekukhanyeni kokusa. Umoya obandayo wangena emaphashini akhe, kodwa ingqondo yakhe yayishisa ibila ehlaziya ubufakazi ayesanda kubuthola. Lokhu kwanele ukubopha uJbinkosi noColonel Mkhize. Kodwa uma nezikhulu eziphezulu zamaphoyisa zibandakanyekile, isenzo esisheshayo singase sibuyisele emuva silahlekelwe yibo bonke ubufakazi. Lapho ebuyela endaweni ephephile ayeyihlelelwe nguSipho, wamfica elindile. Amehlo akhe ayeshonile ngenxa yokungalali ubusuku bonke, kodwa ukubuka kwakhe kwakubukhali. Uphumelele, sis. Kuyamangalisa. Ngenxa yedatha oyithumele, uxhaso lwabo selucishe lwambulwa lonke. uSipho wakhombisa esikrinini esikhulu imephu yobudlelwano obuyinkimbinkimbi. Phakathi kwakukhona uJbinkosi noColonel Mkhize, kusukela kubo kuphuma amagatsha amaningi axhumene nabantu abanamandla kwezepolitiki, ibhizinisi, nomthetho. Iwodi labalulekile lesibhedlela saseThaba Tshwane lalingeyona nje indawo yokwelapha. Kwakuyikilabhu eyimfihlo, indawo yobugebengu lapho kwakwenzeka khona ukufumbathiswa nokuthengiswa kwezidakamizwa ezilawulwayo. Babejwayele ukunikeza amakhasimende abo abalulekile imithi efana nepropofol ukuze bathole umusa, bese bethola izinzuzo ebhizinisini. Kwakukhona ngisho nezimpawu zokuthi babexhumene nezinhlangano ezingekho emthethweni zokudayisa izitho zomzimba. Abantu abanemali namandla babeguqule ngisho nempilo yomuntu yaba yimpahla. Ngobunufakazi obungaka, asibophi nje uJbinkosi kuphela, kodwa nabantu abasezikhundleni eziphezulu ababambisene naye. Kodwa inkinga ukuthi, uma oyedwa wabo ethola ulwazi ngophenyo kusenesikhathi, bazoshabalalisa bonke ubufakazi babalekele phesheya. uSipho wayekhathazekile kakhulu. Kwakungekho siqiniseko sokuthi ngaphakathi kwenhlangano yophenyo kwakungekho muntu kaJbinkosi. Umkhankaso kwakufanele wenziwe ngobumfihlo obukhulu futhi kumele uqedwe konke ngesikhathi esisodwa. Ngeso kanye leso sikhathi, omunye ongaphansi kukaSipho wangena ngokukhulu ukushesha. Maja, kunolwazi olusha. Isibhedlela saseThaba Tshwane sisanda kubika ukuthi unesi ogama lakhe linguThandiwe Mthembu unyamalele ngemva komsebenzi izolo ebusuku. Ngomzuzwana, inhliziyo kaNomusa yaba sengathi icindezelwe yiqhwa elikhulu. uThandiwe, intombazane ethukayo eyayisiqalo sakho konke. uNomusa wabona ngokushesha, lesi yisexwayiso esivela kuJbinkosi. Amazwi akhe ngokulandela uDkt. Khumalo afika engqondweni yakhe. Mhlawumbe uThandiwe, owayexhumene noDkt. Khumalo, wayesephenduke isisulu sabo. Esikhundleni sokumsongela ngqo, bahlasela isixhumanisi esibuthaka kunazo zonke eduze kwakhe ukuze bamfakele ingcindezi engokwengqondo, ngesikhathi esifanayo beqeda noma yiliphi ithuba lokuthi kuvele omunye umuntu ozobika. Icebo elinyanyekayo nelinonya. Le ntombazane kumele ukuthi isese ngaphakathi esibhedlela. Ukuyikhiphela ngaphandle kungashiya umkhondo. Izwi likaNomusa lalibanda njengeqhwa ngenxa yentukuthelo. Intukuthelo evuthayo yayisizomenza alahlekelwe yingqondo, kodwa waziphoqa kakhulu ukuba ahlaziye isimo ngendlela ebandayo.
uJibinkosi uyangivivinya. Ufuna ukubona ukuthi ngizosabela kanjani. Uma ngenza ngokuqhamazela, bazosebenzisa uthandiwe ukungisongela, futhi ngizoba sesimeni esingesihle. Pho uhlela ukwenzani? Kubuza uSipho ekhathazekile. UNomusa wavala amehlo. Engqondweni yakhe, imephu yesibhedlela kanye nezindlela zokuhamba zeqembu labo zavela ngokushesha. Umkhankaso wokuhlenga umuntu othunjiwe. Umsebenzi ajwayelene nawo awenze kaningi. Kodwa kulokhu, umuntu othunjiwe kwakunguza kwabo osemncane owayeqhaqhazela phambi kwakhe. Lokho kwenza inhliziyo yakhe yaba nzima. Indawo uJibinkosi anganaki kakhulu kuyo. Indawo akholelwa ukuthi iphephile kakhulu. Uzomfihla khona uthandiwe. Khona kanye embusweni wakhe, ndawana thize ewodini labalulekile. Waphinde wema phambi kwemephu yesibhedlela odongeni. Amehlo akhe ahlola indawo yabalulekile, efuna izindawo ezinganakwa muntu. Njengamagumbi okuhlinza amadala angasasetshenziswa noma amagumbi emishini ayivaliwe. Sipho, wena qhubeka nohlelo lokuqinisa indandatho. Phutshuzisa ingxenye yolwazi ngamahlazo kwabezindaba ngokungaziwa ukuze uqondise ukunaka kwabo ezinhlakeni zophenyo ezisemthethweni. Wena sisi, uzongena futhi wedwa. Kuyingozi kakhulu. Kulokhu bazobe beqaphile kakhulu. Yingakho kufanele ngihambe ngedwa. Kubona manje, ngingunesi nje wakudala onerekhodi lobudlova. Ngeke balindele ukuthi ngibe nesibindi sokubuya ngihlasele inhliziyo yabo. Yilokho okuyisitayela seRex. Ukuhlasela njalo lapho isitha singalindele khona. Ukuzimisela kwakhe kwakungenakuguqulwa. Kwakungasekona uphenyo lwamahlazo nje. Kwakuwumkhankaso wokuhlenga impilo engenacala. UNomusa wakhipha isikhwama esincane ezimpahleni zakhe. Ngaphakathi kwakukhona amathuluzi ambalwa okubopha okuphuthumayo ajwayelene nawo kusukela ezinsukwini zasembuthweni kanye nebhomu elincane elididayo. Lapho ubusuku buphinda behlela edolobheni, uNomusa wayesekulungele ukungena futhi enhliziyweni yesitha. Kulokhu, kwakungekhona ukweba ulwazi, kodwa ukusindisa uzakwabo nokushisa lonke lolu lwembu olubolile. Amehlo akhe kwakungawombulali ongangabazi phambi kwesisulu sakhe. Ubusuku esibhedlela saseThaba Tshwane babuthule ngendlela eyesabekayo, njengaphambi kwesiphepho. Lapho uSipho, esebenzisa iziteshi zobunhloli, ephutshuzisa ulwazi ngokungaziwa kwabezindaba ngesihloko esithi, isibhedlela esikhulu sinezimpawu zamahlazo, iDefense Intelligence iyangena ophemweni, uJibinkosi noColonel Mkhize baphithizela ngempela. Ukuthi iDefense Intelligence ingenele kwakuyisimo esibi kunazo zonke. Ngoba izintambo zabo emaphoyiseni noma kubashushisi ababezithengile zazingeke zikwazi ukungenelela. Konke ukunaka kwabo manje kwasekugxile ekuqapheni ukunyakaza kwezinhlaka zophenyo nokufihla ubufakazi. Ukuba khona kukaNomusa, umuntu ababekade bembukela phansi, kwasekukhishiwe ezingqondweni zabo. Kubona, wayemane eyisigebengu esase sizobhekana nomthetho futhi singcwatshwe ngumphakathi. Lelo kwakuyilona kuphela igebe uNomusa ayelihlosile. Kulokhu, akazange azifihle njengomsebenzi wokuhlanza, kodwa waziguqula waba ngumuntu ohluke ngokuphelele. Washintsha wagqoka iwigi yezinwele ezimfushane zesimanje, wagqoka ingubo kasilika ebambayo ekhombisa umzimba wakhe, nezicathulo eziphakeme zestiletto. Izibuko zelanga ezinkulu zazimboze cishe ubuso bakhe bonke, kanye nezimonyo ezigqamile kwakufihle ngokuphelele ukubukeka kwakhe kwangempela. Esandleni sakhe wayephethe ibhokisi lekhekhe elihle elinophawu lwehotela elidumile. Noma ubani owayembheka wayezocabanga ukuthi uyisithandwa sikasomabhizinisi omkhulu noma usaziwayo othile oze ukuzobona isiguli ewodini labalulekile ngasese. Wangena ngokuzidla ngesango elikhulu lesibhedlela. Abasebenzi basebusuku ababesedeskini labamukeli bezihambi, bedidwe ukubukeka kwakhe okuhle nokuzidla, bamnika ikhadi lokuvakasha lewodi labalulekile ngaphandle kokungabaza. Emiphambi kwekheshi elikhethekile lewodi labalulekile, washayela uJibinkosi ngamabomu. Vele, wayesebenzise insizakalo yokushintsha inombolo yomshayeli kanye nohlelo lokushintsha izwi olunikezwe iqembu likaSipho. Mnumzane Jibinkosi, akunjalo?
Yimina umqondisi weLavogu Art Gallery. Umhlonishwa uNgcobo unokuhlinzwa okubalulekile kusasa ekuseni kakhulu. Uthe kumele ngidlulise umyalezo kuwe kuqala. Ngingathanda ukukubona isikhashana endaweni yokwamukela izihambi esibhedlela, angazi noma kuzokulungela yini. Umhlonishwa uNgcobo wayengusopolitiki onamandla eqenjini elibusayo uJibinkosi ayezama ngazo zonke izindlela ukunamathela kuye okhethweni oluzayo. KuJibinkosi, owayekhathazwe uphenyo lwe-Defense Intelligence, le kholi yayifana nemvula phakathi kwesomiso. Wasusa zonke izinsolo washesha wavuma ukuthi uzokwehla aye endaweni yokwamukela izihambi ngokushesha. Sika, wena sala lapha uqaphe kahle. Ikakhulukazi leya ntombazane yiqaphe, ungayivumeli yenze imigilingwane. Umyalo kaJibinkosi kuSika wezwakala ezindlebeni zikaNomusa ngesisetshenziswa esincane sokulalela. Isisetshenziswa sokulalela uDkt. Khumalo ayesifake ngesibindi emhubheni wewodi labalulekile sasisebenza. Lapho ezwa amagama athi leya ntombazane, amehlo kaNomusa aba abandayo njengeqhwa. Wayeqinisekile ukuthi uThandiwe wayevalelwe ewodini labalulekile. Isikhathi uNomusa ayenaso sasibalwa kusukela uJibinkosi ehla waya endaweni yokwamukela izihambi, abone ukuthi ukhohlisiwe, abuye ethukuthele. Okungenani imizuzu 15. Wakhuphukela ewodini labalulekile. uSika, owayemi eqaphile emhubheni, wambona wamvimba. Ungubani? Isikhathi sokuvakasha sesiphelile. uNomusa akazange adideke. Wamjaha ngokubukeka kokudelela okujwayelekile kwabacebile, abazidlayo. Hawu, awazi ukuthi ngingubani? Ngumnumzane Nkosi ongimemile. Wena wasemakhaya unesibindi sokungivimba. Suka. Ukuzethemba nesithunzi sakhe kwenza uSika wahlehla kancane. Waqagela ukuthi lona kungenzeka ukuthi uyisihlobo noma isithandwa somuntu osezingeni eliphezulu uJibinkosi ayexhumana naye. Ngicela ulinde kancane ngiqinisekise nomnumzane. Kulungile ke, ake ngingene ngqo. Kusho uNomusa edlula kuSika eya egumbini lesiguli, ezenza sengathi ukhuluma ngezwi lokutotosa kuJibinkosi ngaphakathi. Mnumzane, sengifikile. Bengifuna ukukumangalisa, kodwa lo mnumzane ulokhu engivimba. Ngesikhathi uSika ethuka efuna ukumbamba ngesandla, ibhokisi lekhekhe elalisesandleni sikaNomusa landizela ngqo ebusweni bakhe. Ukhilimu omnandi nonamathelayo wamboza ngokuphelele amehlo kaSika. Wamemeza wahlehla. Ngaleso sikhathi, isihloko esicijile sesicathulo sikaNomusa samkhahlela ngqo ethambo lomlenze wakhe. Ubuhlungu obukhulu, njengokungathi ithambo liyaphuka, benza uSika wakhothama. Futhi ngokushesha, indololwane kaNomusa yamshaya ngqo endaweni yezinzwa esifubeni sakhe. Ngomsindo omncane, uSika wabamba isifuba, waphelelwa umoya, wakhafula amagwebu, wawela phansi. uNomusa akazange aphenduke. Wahamba waqonda ngqo ekugcineni komhubhe, lapho kwakukhona igumbi elidala lokulahla imfucuza yezokwelapha, eligcwele uthuli. Wavula kancane umnyango owawukhiyiwe. Lapho engena, iphunga elinamandla lomuthi wokubulala amagciwane langena emakhaleni akhe, kanye nomsindo omncane wokukhala. Ekhoneni legumbi, uThandiwe wayeboshelwe izandla nezinyawo esihlalweni esidala, umlomo wakhe uvalwe ngendwangu. Ubuso bakhe babugcwele izinyembezi nokwesaba. Iyunifomu yakhe yobunesi yayidabukile ezindaweni ezimbalwa. Ebona lesi sigcawu esibuhlungu, intambo yokucabanga enhliziyweni kaNomusa yadabuka. Thandiwe, kulungile. Ngusisi Nomusa. uNomusa wakhipha ngokushesha indwangu emlonyeni wakhe. uThandiwe wamanga wakhala kakhulu njengengane. Sisi, ngesaba kakhulu. Bangiphoqa ukuthi ngikukhaphele, ngifakaze amanga. Bathe uma ngenqaba, ngeke bayeke abazali bami ekhaya. Ngiyazi konke. Manje kulungile, ngoba sengifikile. uNomusa wamduduza ngenkathi ekhulula izibopho ngokushesha. Ngeso kanye leso sikhathi, emhubheni kwezwakala izinyathelo zabantu abaningi begijima. uJibinkosi, ngemva kokukhohliswa endaweni yokwamukela izihambi, wabona ukuthi kukhona okungahambi kahle, wabuya nabalandeli bakhe. Bambani lezo zinto?
Kanye nokumemeza kukaJibinkosi, umnyango wegumbi lokulahla imfucuza wakhahlelwa wavuleka. UNomusa wadonsela uThandiwe ngemuva kwakhe, wabhekana noJibinkosi nabalandeli bakhe abane ababemi emnyango. Indawo emincane, isimo esingesihle neze. Ubuso bukaJibinkosi babubomvu ngenxa yentukuthelo. Kanti nguwe odla ngaphansi. Ucabanga ukuthi ukuphi la unesibindi sokungena? Namuhla ngeke uphume uphila lapha. Baqedeni bobabili. Abalandeli bakhe bagijimela kuNomusa kanye. Wasebenzisa unyawo lwakhe wakhahlela inqola endala yezokwelapha eyayiseceleni ukuze abavimbe. Umsindo wensimbi eshayisanayo wenza ukuhamba kwabo kwama kancane. Ngalowo mzuzwana, uNomusa wayesebambe isicishamlilo esisindayo esasiphanyekwe odongeni. Ngizele ukuzohlanza udoti, angazi ukuthi nina niyinqwaba enkulu yodoti. Wadonsa iphini lokuphepha, ngaphandle kokungabaza, wafutha impuphu emhlophe ngqo kuJibinkosi neqembu lakhe. Igumbi lacwila ngokushesha kumpuphu emhlophe. Abalandeli bakhe bakhwehlela, bengaboni lutho, bedidekile. UNomusa wabamba isandla sikaThandiwe wamemeza, baleka. Wasebenzisa isiphithiphithi wagijimela emnyango ophuthumayo ohlangothini oluphambene. Kodwa umnyango wawukhiyiwe ngokuqinile. UJibinkosi wayekuhlelile lokhu. Isimo esiphelele sokubamba igundane. Haha, Sihlanya, ucabanga ukuthi unendlela yokuphuma. Phakathi kwempuphu emhlophe, ukuhleka kukaJibinkosi kwezwakala. Abalandeli bakhe kancane baqala ukuvala indandatho. uThandiwe, ephelelwe ithemba, wabamba ingubo kaNomusa. Kodwa ebusweni bukaNomusa kwakungekho ukwesaba, kwakukhona ngisho nokumamatheka okuncane. Wabheka iwashi lakhe. Donsa isikhathi sikaJibinkosi, dala isiphithiphithi ukuze welule isikhathi. Konke kwakusengxenyeni yohlelo lwakhe. Ngeso kanye leso sikhathi, umnyango ophuthumayo wensimbi osindayo wadabuka uvela ngaphandle, njengokungathi kukhona ukuqhuma, kwadala umsindo owesabekayo owanyazanyisa sonke isakhiwo. Kanye nokukhanya okukhanyayo kwebhomu elididayo, amasosha egqoke iyunifomu emnyama yempi ye-Special Task Force ye-Defense Intelligence, ehlome ephelele ngezikhali, angena njengegagasi elinolaka. Wonke umuntu makame. Omelana nathi uzodutshulwa. Nibanjwe nisebusweni becala, kumemeza uMajor Sipho Zulu, ehola phambili. Esandleni sakhe kwakukhona isibhamu esincane esikhipha ukukhanya okubandayo. uJibinkosi nabalandeli bakhe, benobuso obumangele, banqotshwa ngokushesha. Phakathi kwentuthu yempuphu yesicishamlilo kanye nebhomu elididayo, uNomusa wamanga uThandiwe, emibuthule njengokungathi usemnyombweni wesiphepho esikhulu. uJibinkosi, ngisho eseboshiwe, wayengakholwa. Wagqolozela uNomusa, "Wena ungubani ngempela?" uNomusa wasondela kuye, wamhlebela endlebeni ngezwi elibanda njengeqhwa. "NginguRex wase-South African Special Force. Futhi nginguchwepheshe ekuhlanzeni udoti onjengawe." Isigwebo sokugcina somzingeli sasiphumelele ngokuphelele. Ulwembu olukhulu lwenkohlakalo lwagcina lulahlekelwe umnikazi walo, lwanqamuka ngokungenanjongo. Umhubhe omuhle wewodi labalulekile esitezi sama-20 sesibhedlela saseThaba Tshwane waphenduka inkundla yempi ngokuphazima kweso. Ukumemeza okubukhali kwe-Special Task Force ye-Defense Intelligence, ukukhala kokwethuka kwezigelekeqe, kanye nokuhleba kwabasebenzi bezempilo abamangele kwahlangana, kwakha umculo wesiphithiphithi. uNomusa wamanga amahlombe kaThandiwe ayeseqhaqhazela ngemuva, ebuka buthule sonke isigameko njengokungathi usemnyombweni wesiphepho. Kwakuyisigcawu esijwayelekile ngemva kokuphela komsebenzi ngamunye, ayedlule kuso kaningi eminyakeni eyi-15 embuthweni. Umehluko kuphela kwakuwukuthi esikhundleni sephunga lesibhamu negazi, lapha kwakugcwele iphunga lomuthi wokubulala amagciwane kanye nempuphu yesicishamlilo. uMajor Sipho Zulu wasondela kuJibinkosi, owayeguqe phansi ngezandla eziboshiwe, ngokubukeka okubandayo. uJibinkosi wayesazama ukumemeza, njengokungathi uzama ukugcina isithunzi sakhe sokugcina. "Gidedeleni. Niyazi ukuthi ngingubani? Nifuna ukuxoshwa nonke? Shayelani ummeli wami manje."
umkhuzi wamaphoyisa, umphathi wabashushisi, bonke bangabangani bami. USipho wahleka kancane phambi kokuzabalaza kwakhe, wamkhombisa incwadi egunyaza ukuboshwa nokusesha phambi kukaJinkosi. Uboshwe ngokuphuthumayo ngamacala okuhlela ukwephula umthetho wezokuvikela izimfihlo zezempi, inkohlakalo, nokusebenzisa kabi isikhundla ukuzuza, ngaphansi komthetho wobugebengu onezici ezibhebhethekisayo, ukwephula umthetho wokulawulwa kwezidakamizwa, necala lokuthumba umuntu ngokungekho emthethweni. Labo bangani bakho omkhuzi bamaphoyisa, ungahlangana nabo ejele. Vele nabo bazohlangana nawe njengabasolwa. Izwi likaSipho lifunda imithetho lalingenamizwa. Okokuqala ngqa, ukuzidla ebusweni bukaJinkosi kwanyamalala, kwathathelwa indawo ukudideka okukhulu nokwesaba kwangempela. Wagcina ebonile ukuthi konke lokhu akubangelwanga unesi ohlanyayo, kodwa kwakuwugibe oluhleliwe olwalubhekiswe kuye kusukela ekuqaleni. Ugibe oluvela embuthweni wezempi, amandla ahluke ngokuphelele emaphoyiseni noma kubashushisi ayebathengile. Amehlo akhe aphendukela kunomusa, amehlo avutha inzondo nokufuna ukubulala. Kodwa unomusa wamane wambuka ngokuzola. Amehlo akhe ayefana nokuthi umdlalo usuphelile. UKolonel Mkhize waboshwa khona kanye ehhovisi lakhe. Akazange alwe, wamane wakhala kakhulu njengengane lapho eholwa ngabaphenyi bezempi. Isithunzi nengcebo ayeyakhile impilo yakhe yonke njengodokotela, ngomzuzwana, kwabhidlika njengenqaba yesihlabathi. Umphumela wecala wanyakazisa izwe lonke. Iqiniso lokuthi isibhedlela saseThaba Tshwane, esasiyaziwa njengesibhedlela esihamba phambili, sasiyindawo enkulu yobugebengu, nokuthi i-Defense Intelligence yangenela ngokuzuma, kwenza abezindaba bashicilele njalo izihloko ezikhethekile. Isibhedlela sazingezwa yizintatheli, kanti iziguli zancipha kakhulu. Abasebenzi bezempilo, yize babedidekile futhi belahlekelwe yithemba, ngakolunye uhlangothi, bezwa ukukhululeka lapho uMashiqela neqembu lakhe lezigelekeqe sebeketuliwe. UNomusa, njengofakazi obalulekile, wayiswa endaweni ephephile eyimfihlo ye-Defense Intelligence ukuze anikeze ubufakazi. Wachaza ngokuzola ngenqubo yokungena, ukuqoqa ubufakazi, nokuhlenga uThandiwe, kungabikho mazwi angadingekile, njengokungathi ubhala umbiko womkhankaso. USipho nabaphenyi abangomakadebona, lapho bezwa ubufakazi bakhe, abakwazanga ukuzibamba bamangala futhi bamhlonipha. Kwakuwumkhankaso owodwa onesibindi, ohlakaniphile, futhi ophelele, ongafani nefilimu yobunhloli. Ngempela akusekho mazwi angashiwo ngaphandle kokuthi ngiyakuhlonipha, sisi Nomusa. Ngaphandle kwakho, leli thumba elikhulu lobubi belingeke livezwe obala. Kusho uSipho ngenhlonipho eqotho. Ngenze nje okwakumele ngikwenze. Kusukela manje, indima yenu yiyona ebalulekile. Njengoba uNomusa asho, lokhu kwakuyisiqalo nje sempi yangempela. Eseboshiwe, uJinkosi waqasha ngokushesha Van Wyk, ummeli wobugebengu ohamba phambili, owayaziwa ngokuthi Imambak emhlabeni wezomthetho. UVan Wyk wayeyindoda elungele ukusebenzisa noma yimaphi amacebo, ngisho nangemthethweni, ukuze anqobe. Wayedume ngokuguqula amacala acacile osomabhizinisi noma osopolitiki abakhohlakele abe yinto engekho, noma bathole izigwebo ezilula. Njengoba bekulindelekile, inhloso yokuqala yokuhlasela kukaVan Wyk kwakunguNomusa. Waqala ukulawula umbono womphakathi ngokumbiza ngesosha elikhethekile elinesifo sengqondo futhi esungula uphenyo olungumgibe olungekho emthethweni. Wayephikisa ngokuthi uNomusa wayenenzondo siqu noJinkosi, nokuthi wasebenzisa ubudlelwano bakhe embuthweni ukuze aqhube uphenyo olubhekiswe kumuntu othile. Impilo yakhe yasembuthweni ekhazimulayo yaguqulwa yaba ubufakazi besimo sengqondo esingazinzile, esithintwe ukuhlukumezeka kwengqondo kwempi. Ikhono lakhe lokulwa elimangalisayo, elahlula usika ngokuphazima kweso, lahlanekezelwa laba uphawu lobudlova obunonya kubantu abavamile. Umbono womphakathi washintsha ngobusuku obubodwa. Esuka ekubeni ngumuntu obika ubulungiswa, wavezwa njengomuntu oyingozi, ongazinzile futhi ogcwele inzondo. Ungakhathazeki, sisi. Enkantolo yezempi, le midlalo yombono womphakathi ngeke isebenze.
uSipho wazama ukumduduza. Kodwa uNomusa wayeselindele lesi simo. Isitha sihlale sihlasela isikhali esinamandla kakhulu sesitha kuqala. Futhi kuleli cala, isikhali esinamandla kakhulu ukwethembeka kukafakazi okuyimina. Akazange anyakaze. Ngokuphambene nalokho, wahlaziya isu lesitha waqala ukwakha isu lokubhekana naso enkundleni entsha ebizwa ngenkantolo. Khona manjalo, uSipho wagxila ekuhlaseleni isixhumanisi esibuthaka, uColonel Mkhize. Wamkhombisa ubufakazi obungenakuphikwa, njengokuqoshwa kwengxoxo yocingo noJibinkosi kanye nezitatimende zasebhange zenkohlakalo, emcindezela ngokwengqondo. Uzocwila nomkhumbi noJibinkosi, noma uzoveza lonke iqiniso ukuze uthole isihawu njengomsizi? uJibinkosi ngeke akuvikele. Ukubheka njengesiqeshana nje sokuthwala wonke amacala. Ummeli wakhe usekulungele ukulahlela lonke icala phezu kwakho. Ekugcineni uColonel Mkhize wavuma amacala akhe waqala ukudalula ngokuningiliziwe bonke ubugebengu bukaJibinkosi kanye nohlu lwezikhulu ezamukela ukufumbathiswa kuye. Lapho evula umlomo, amagama amaningi abanjwe oqhaqheni lwenkohlakalo aqala ukuvela. Icala landa kakhulu. Ezinsukwini ezimbalwa ezalandela, uNomusa wathola ucingo oluvela esibhedlela. Ubuholi obusha obabuthatha izintambo okwesikhashana bamemezela ukuthi bazovula kabusha ibhodi leziyalo lakhe. Lapho ebuyela esibhedlela ukuyohambela ibhodi leziyalo, uNomusa wezwa umoya ohluke ngokuphelele. Ukwesaba nencindezelo kwasekuphelile, kwathathelwa indawo umdlandla ogcwele ithemba, yize kwakusakhona ukungabaza okuncane. Odokotela nonesi ababedlula emhubheni bamqaphela, bamkhothamela bekude ngamehlo anenhlonipho. Emehlweni abo kwakukhona ukubonga necala. uThandiwe noDkt. Khumalo baphuma bezomhlangabeza. uThandiwe wayengaseyona intombazane encane ebuthakathaka yakuqala, kodwa wayesekhule waba ngumuntu oqinile. Ngiyabonga kakhulu, sisi. Futhi ngiyaxolisa ngokukuyeka ulwe wedwa ngalolo suku. Cha, Thandiwe, wawunesibindi esikhulu. Ukuthi nje wakwazi ukubekezela kwakuyinto emangalisayo. uNomusa wamamatheka ngemfudumalo wambambatha ehlombe. Ibhodi leziyalo empeleni laliyinkonzo nje yokubuyisa isithunzi sakhe. Ubuholi obusha besibhedlela babuchithile zonke izinsolo ezibhekiswe kuye, bahoxisa nesinqumo sokumisa emsebenzini okwesikhashana. Ngaphezu kwalokho, baqaphela igalelo lakhe ekusindiseni isibhedlela enkingeni, baphakamisa ukuthi athathe isikhundla sokuba unesi omkhulu kanye nemali enkulu yebhonasi. Kodwa uNomusa wenqaba ngenhlonipho konke lokho. Ngenze nje umsebenzi wami. Futhi impi ayikapheli. Amehlo akhe abheka ngaphandle ngefasitela, ebheke enkantolo yezempi. Impi esibhedlela yayiphelile, kodwa impi nezitha ezinkulu, ezingcolile, yayisanda kuqala. Enkundleni yempi entsha ebizwa ngenkantolo, kwakufanele aphinde abe yisosha. Ukuhlasela kwakhe kokugcina okubhekiswe kulabo abahlanekezela iqiniso nabadelela ubulungiswa kwakulungiselelwa buthule. Inkantolo yezempi ephakathi. Umoya obandayo nohloniphekile, ohlukile kunenkantolo yabantu abavamile, wawugcwele igumbi lonke. Izihlalo zababukeli zazigcwele amasosha nezintatheli. Amakhamera amaningi ayekhombe ngqo endaweni yabasolwa nasendaweni yofakazi. Leli cala laliheha ukunaka okukhethekile komphakathi ngenxa yobunkimbinkimbi balo, obubandakanya umbutho wezempi nobugebengu obukhulu babantu abavamile. Ehlezi endaweni yabasolwa, uJibinkosi wayegqoke isudi ebiza kakhulu, kodwa ubuso bakhe babubonakala bukhathazekile ngemva kwesikhathi eside evalelwe. Nokho, amehlo akhe ayesagcwele ukuzidla, futhi wayebonakala ezethembile ngokugcwele kummeli wakhe Van Wyk, owayehlezi eceleni kwakhe. Ngasohlangothini lwabashushisi, umshushisi wezempi, enesimo esihloniphekile, wayelawula umoya wenkantolo. Ngemuva kwakhe, endaweni yokulinda yofakazi, uNomusa, egqoke izingubo zomsebenzi ezihloniphekile, wayehlezi eqondile, amehlo akhe ebheke phambili, enganyakazi. Ukuma kwakhe kwakuhloniphekile futhi kuzolile njengogeneral ngaphambi kwempi yokugcina. Ukuqulwa kwecala kwaqala.
Umshushisi wezempi wafunda amacala kaJivunkosi noColonel Mkhize ngokulandelana. Kusukela ekukhwabaniseni nasekusebenziseni kabi isikhundla, ukuguqula isibhedlela sibe yindawo yakhe siqu, kuya ekunikezeni izidakamizwa kumakhasimende abalulekile, nokugcina icala lokuthumba nokusongela unesi uThandiwe. Izwi lakhe elinengqondo nelinamandla lenza lonke igumbi lenkantolo libe nomsindo. Kodwa ummeli uVan Wyk akazange anyakaze. Waqala ukuhlasela lapho ufakazi obalulekile wohlangothi lwabashushisi, uNomusa Dlamini, engena endaweni yofakazi. Ufakazi, ukuthi unguNomusa Dlamini? Yebo, kunjalo. Ngiyazi ukuthi ufakazi wayeyisosha, futhi ngaphezu kwalokho, wayengumaja wamaRekis, amabutho akhethekile kakhulu eNingizimu Afrika, akunjalo? Kunjalo. UVan Wyk waqala ngezwi elalinjengokungathi udumisa impilo yakhe edlule, kodwa ngaphakathi kwakufihle ugibe oluhlakaniphile. Impilo edlule ekhazimulayo. Ukusebenza endaweni enzima kangaka, isikhathi eside, kumele ukuthi ufakazi wabhekana nengcindezi enkulu engokwengqondo. Ufakazi wake watholakala enesifo sokucindezeleka kwangemva kokuhlukumezeka, IPST. Ngizwa kuthiwa amasosha amaningi anobunzima bokuhlukanisa phakathi kweqiniso namaphupho ngenxa yezinkumbulo ezimbi ezivela enkundleni yempi. Umshushisi wezempi waphikisa ngokushesha. Nhlonipho, ummeli womsulwa ubuza imibuzo ehlasela ubuntu bomfakazi ngenhloso yokwehlisa isithunzi sakhe. Inkantolo yavumelana nokuphikisa. Kodwa inhloso kaVan Wyk yayifezekile. Wayesetshale enhloko yamajaji nababukeli imbewu yokungabaza ukuthi uNomusa kungenzeka ukuthi akazinzile engqondweni. Waqhubeka nokuhlasela ngokungapheli. Wachaza ngokuningiliziwe isimo lapho uNomusa enqoba usika, ethi isenzo sakhe sadlula izinga lokuzivikela elifanele, futhi sasiyisenzo sodlame eseqile. Ufakazi wakhubaza ngokuphelele indoda enamandla ngemizuzwana embalwa, wayilimaza kabi kangangokuthi yaphuka ithambo yadabuka nemisipha. Lesi akusona isenzo sikanesi ojwayelekile. Lesi yisenzo sodlame esinobuchwepheshe obuphezulu, esingenziwa kuphela umuntu oqeqeshelwe amakhono okulimaza, okusho ukuthi amakhono okubulala, akunjalo. Akuwona amakhono okubulala, kodwa amakhono okunqoba ngenhloso yokususa usongo ngaphandle kokulimaza kakhulu isitha. Ukube ngangisebenzisa amakhono okubulala, ngabe manje ulele esibhedlela, noma ngabe akasekho kulo mhlaba. Impendulo ezolile kodwa ebukhali kaNomusa yenza lonke igumbi libe nomsindo. UVan Wyk wamangala kancane, kodwa wabe esemamatheka ngokukhohlisa wakhipha ikhadi lakhe elilandelayo. Ngakho-ke, ake sikhulume ngokuthunjwa kukanesi uThandiwe. Ufakazi akazange abikele izinhlaka zophenyo, kodwa wangena ngokungekho emthethweni esibhedlela ukuze abhekane ngqo nabasolwa. Lokhu kusobala ukuthi kuyisephulamthetho. Isenzo esingenziwa kuphela umuntu ogcwele inzondo siqu, noma umuntu odakwe umqondo wobuqhawe, ofuna ukuzibonakalisa, akunjalo. Ngaleso sikhathi impilo kanesi uThandiwe yayisengozini enkulu, futhi ngangazi ukuthi abasolwa banobudlelwano nezikhulu eziphezulu zamaphoyisa, ngakho-ke ngahlulela ukuthi kwakungenakwenzeka ukumsindisa ngezinqubo ezisemthethweni. Ukwahlulela. Ufakazi akayena ijaji noma umshushisi. Unesi, hayi, isosha langaphambili, uthatha liphi ilungelo lokwenza ukwahlulela okudlula umthetho nokwenza izinto ezingekho emthethweni kanjalo? Ingabe ufakazi wayefuna nje ukwanelisa imizwa yakhe yobudlova nomqondo wobuqhawe oyingozi? Ufuna ukudlala ifilimu yakhe yesenzo? Izwi likaVan Wyk lezwakala kulo lonke igumbi lenkantolo. Wayeguqula uNomusa esuka ekubeni ngumbiki wobulungiswa waba ngumuntu owenza izinto ngokuxhamazela oyingozi, odelela umthetho nokuhleleka. Ubuso bamajaji baqala ukuba nezinguquko ezincane. Umshushisi wezempi waqala ukukhathazeka. Kodwa uNomusa wahlala ezolile. Wabheka uVan Wyk ngqo emehlweni, amehlo akhe ayefana nesibhamu esikhombe inhliziyo yesitha. Ekugcineni, kwafika ithuba lomshushisi wezempi lokubuza imibuzo. Wanika uNomusa ithuba lokuhlasela. Ufakazi, ummeli womsulwa uthi wenze konke lokhu ngenxa yenzondo siqu.
Ufuna ukuphendula ngalokhu? UNomusa wasukuma. Wabheka ngokulandelana endaweni yabasolwa, esihlalweni samajaji nakumahluleli omkhulu. Wabe esekhuluma ngezwi elizolile kodwa eliqinile, ngasebenza ku-Special Forces, ngithembekile ezweni lami iminyaka eyi-15. Umsebenzi wami kwakuwukuvikela izimpilo nokuphepha kwabantu ezinsongweni ezivela ezitheni. Ngemva kokuthatha umhlalaphansi, ngakhetha ukuvikela izimpilo zeziguli njengomsebenzi wami omusha. Kimina, yinkundla yempi kuphela eshintshile, kodwa umnyombo womsebenzi awushintshile, ukuvikela ababuthaka ezinsongweni ezingabulungiswa. Wama kancane wabheka uThandiwe owayehlezi ezihlalweni zababukeli. Ngalobo busuku, ngabona uzakwethu ewa engenakuzisiza phambi kwamandla abaphathi nodlame lomzimba. Kwakungekhona nje ukuzidla, kwakuyisenzo sodlame esicacile esinyathela isithunzi somuntu. Ngabuyela esibhedlela, hayi ngenxa yenzondo. Kwakuwumunye umkhankaso engangiwunikiwe, ukuhlenga uzakwethu owayethunjiwe futhi impilo yakhe isengozini. Ukube ngangikholelwa ukuthi umthetho nezinhlaka zingamvikela, ngangingeke ngenze isenzo esiyingozi kanjalo. Kodwa abasolwa babemi ngaphezu komthetho, bazakhela umbuso wabo, banyathela ababuthaka ngaphakathi kuwo. Izwi likaNomusa lalinamandla okukholisa. Ubuqotho bakhe babushintsha umoya obandayo wegumbi lenkantolo. Ummeli womsulwa usebenzise impilo yami yasembuthweni ukungigxeka. Yebo, ngifunde amakhono okunqoba futhi ngezinye izikhathi okulimaza abanye. Kodwa angikaze ngisebenzise lawo makhono ukuhlukumeza ababuthaka. Ngokuphambene nalokho, ngasebenzisa lawo mandla ukuze ngibavikele. Kanjani ngabasolwa? Basebenzise imali namandla, izikhali ezinamandla kakhulu nezinobugwala, ukuze banyathele ngaphandle kwesihe ababuthaka. Ngakho-ke, ubani ngempela oyingozi nonodlame? Umbuzo wakhe wokugcina wezwakala kulo lonke igumbi lenkantolo. Ummeli uVan Wyk wehluleka ukukhuluma. Amanga akhe akhohlisayo ayeshabalele phambi kobuqotho nokucabanga okubukhali kukaNomusa. uJibinkosi, ebhekene nokubukeka kokudelela nentukuthelo okwakubhekiswe kuye, wayenobuso obungakholwa. Ngaleso sikhathi, wonke umuntu egumbini lenkantolo wabona ukuthi lo wesifazane owayemi endaweni yofakazi wayengeyena nje ufakazi. Wayeyisosha elilwa lodwa, lilwa nezwe elibolile, ligqoke isudi esikhundleni seyunifomu yempi, futhi liphethe iqiniso esikhundleni sesibhamu. Impi enkantolo yayisanda kudlula ingxenye, futhi isikali sempi sasithambekela kancane ohlangothini lobulungiswa. Ubufakazi bukaNomusa bashintsha ngokuphelele isimo sokuqulwa kwecala. Ubuqotho bakhe kanye nokucabanga okubukhali kwakhe kwabhidliza uhlaka lomenzi wezinto ngokuxhamazela ongazinzile ummeli uVan Wyk ayelwakhile ngokucophelela. Nombono womphakathi washintsha ngokushesha. Abezindaba baqala ukumbiza ngokuthi isosha elinesibindi esimhlophe, ingilosi yobulungiswa, futhi badumisa isenzo sakhe sesibindi. Ebekwe ekhoneni, ummeli uVan Wyk waqala ukukhipha isikhali sakhe sokugcina. Wahlasela ngonya ufakazi uThandiwe. Wabuza imibuzo ngempilo yakhe, esikisela ukuthi nguye owasondela kuJibinkosi kuqala. Imibuzo ehlazisayo, indlela yokulimaza yesibili ngenhloso yokumphula umoya nokwehlisa ukwethembeka kobufakazi bakhe. Ngizwa kuthiwa ufakazi uthandwa kakhulu ozakwabo besilisa. Ingabe wakhangwa yingcebo kaMnumzane Jibinkosi wazama ukusondela kuye? Wabe esethi lapho engatholi akufunayo, wabambisana noNomusa Dlamini ukuze asungule le ndaba enkulu. Akunjalo. uThandiwe, ngenxa yamahloni nentukuthelo, waba mhlophe qwa, wehluleka ukuphendula, wamane wakhala. uNomusa, ebona leso sigcawu, amehlo akhe avuthwa intukuthelo. Ngeso kanye leso sikhathi, umshushisi wezempi wakhipha ubufakazi obuqandi ikhanda. Nhlonipho, ngicela ukwethula okuqoshiwe kwengxoxo, lapho umsolwa uJibinkosi ethumba futhi esongela ufakazi uThandiwe Mthembu, njengobufakazi. Izwi elingcolile neliphansi likaJibinkosi lezwakala kulo lonke igumbi lenkantolo. Uma ungathi khulapha, ngizothumela abantu ekhaya bayolimela phansi yonke insimu yabazali bakho, bangabe besakwazi nokusebenza. Uma ulandela leya ndondakazana uNomusa ukhuluma amanga,
akuyiwena wedwa, ngisho nomndeni wakho, ngizoningcwaba niphila, uzwile. Kwakuyisongo esingenakuphikwa. Ngesikhathi kuqhubeka okuqoshiwe, uJibinkosi, ubuso bakhe bumhlophe, wakhothama. Wayengalindele ukuthi into eyayizombulala kwakuyirekhoda elincane esandleni sikanesi osemncane ayemubukela phansi. Yilokho uNomusa ayekunikeze uThandiwe ngasese ngaphambi kokumhlenga, wathi, lesi sizoba isikhali sokuvikela wena nomndeni wakho. Leli kwakuyigoli lokugcina. Isikali sokuqulwa kwecala sasichemele ngokuphelele. Ukuqulwa kwecala okulandelayo kwenzeka ngokushesha. Ubufakazi obuningiliziwe bukaColonel Mkhize bethulwa, futhi umshushisi wezempi wafunda ngokulandelana ubufakazi obabuqoqwe iDefense Intelligence, izitatimende zasebhange zenkohlakalo yesibhedlela, amarekhodi okusetshenziswa kwezidakamizwa ngamakhasimende abalulekile, kanye nezincwadi zokubhala zokuthengiselana okungcolile phakathi kwabo. Njalo uma kuphinyiswa igama lomuntu onamandla, izwe lonke lanyakaza. Icala lesibhedlela saseThaba Tshwane laba yisiphepho esikhulu esanyakazisa umphakathi wonke. Ekugcineni, ngosuku lokukhishwa kwesigwebo, umahluleli omkhulu wafunda isigwebo ngezwi elihloniphekile, umsolwa uJabulani Nkosi. Inkantolo ithola ukuthi umsolwa usebenzise isikhundla sakhe ukuba nodlame njalo, esongela ababuthaka. Wenza impahla yomphakathi, isibhedlela, yaba eyakhe ukuze azizuzele ngokungemthetho, futhi wasabalalisa izidakamizwa, ebeka impilo nempilo yabantu engozini. Lawa ngamacala amakhulu anyakazisa isisekelo somphakathi. Inkantolo igwebela umsolwa uJabulani Nkosi iminyaka engama-25 ejele. Lapho isando sikamahluleli sishaya, uJibinkosi walahlekelwa yingqondo wamemeza. Akunabulungiswa. Ngingubani mina? Nomusa nje. Uma ngiphuma ejele, ngeke ngikuyeke. Ukuzabalaza kwakhe kokugcina kwacinywa ngamaphoyisa enkantolo ngokungenanjongo. UColonel Mkhize wagwetshwa iminyaka eyisishiyagalombili ejele. Usika nabangane bakhe nabo bathola izigwebo ezinzima ngokulandelana. Igumbi lenkantolo lagcwala umsindo wokushaywa kwezandla nokujabula kwabantu ababebuke umzuzu wobulungiswa. uNomusa wavala amehlo buthule. Impi ende yayigcine iphelile. Eceleni kwakhe, uThandiwe wayekhala izinyembezi zenjabulo nokukhululeka. Ezinyangeni ezimbalwa ezalandela, isibhedlela saseThaba Tshwane sasibukeka sisha. uDkt. Khumalo, owaqokwa njengomphathi omusha, wenza izinguquko ezinkulu. Wakha isiko esibhedlela elibeka phambili izintshisekelo nenhlalakahle yabasebenzi, futhi wasebenzisa uhlelo lokuphatha olusobala. Isibhedlela saphinde sathola ukwethenjwa yiziguli nokuhleka kwabasebenzi. uThandiwe wayengaseyena unesi osemncane owayebuthaka. Edlule ebunzimeni obukhulu, wakhula waba unesi ongumakadebona, onamandla, futhi othembekile kozakwabo. Waba ngumholi ofundisa onesi abasebancane ukuthi lapho bebhekene nokungabi nabulungiswa, akufanele bathule, kodwa bahlangane balwe. uNomusa akabuyelanga esibhedlela. Wenqaba ngenhlonipho isimemo esiqotho sikaDkt. Khumalo nobuholi besibhedlela sokubuya. Ngoba manje, isibhedlela sasesinamandla anele okuzivikela ngaphandle kwakhe. Wezwa ukuthi indima yakhe yayiphelile. Ngolunye usuku oluhle lwasekwindla, uNomusa wema egqumeni elithule ebuka inkambu yamasosha asolwandle eSimonstown, lapho achitha khona bonke ubusha bakhe. Emoyeni wasolwandle onosawoti, wagcina ekwazile ukudedela yonke ingcindezi, wezwa ukuthula okujulile. Ngaleso sikhathi, kwezwakala izwi elijwayelekile. Bengingazi ukuthi ngizokuthola lapha. uSipho Zulu, egqoke izingubo ezijwayelekile, wema eceleni kwakhe. Leli cala, ngenxa yakho, likwazile ukuphela ngokuphelele. Udlale indima ebalulekile ekusiphuleni ngezimpande lokhu kubola. Ngiyabonga futhi. Akumina ngedwa. Kungenxa yabantu ababenesibindi endaweni yabo. Bobabili babuka ulwandle oluluhlaza buthule isikhashana. uSipho waqala ukukhuluma ngokucophelela. Unazo izinhlelo zekusasa? Angazi. Mhlawumbe ngizophumula isikhashana bese ngibona. Mhlawumbe ngizobuyela ekubeni unesi ojwayelekile noma kusisi Nomusa.
uSipho wambuka ngamehlo abucayi. Ngaleli cala ngibonile ukuthi umphakathi wethu unamakhono amaningi amnyama umthetho ongafinyeleli kuwo. Ukusindisa labo abahluphekayo lapho sidinga abantu abanamakhono akhethekile njengawe. Ikhono lokuphenya lodwa alanele. Ngezinye izikhathi sidinga isibindi sokungena enhliziyweni yesitha, ikhono eliphakeme lokuphula ukuma kwezinto. Futhi ngaphezu kwakho konke, inhliziyo efudumele efuna ukuvikela ababuthaka. Wakhipha ekhukhwini lakhe ikhadi elincane walinika uNomusa. Lalibhalwe isikhundla esithi, umeluleki okhethekile wophenyo, i-Defense Intelligence. Lesi akusona isikhundla esisemthethweni sezempi. Ungasebenza ngokukhululeka, useluleke emacaleni akhethekile anzima, noma uma kudingeka, ungasiza ngqo endaweni yesigameko. Kwakuyisikhundla esingekho emthethweni. Umsebenzi lapho ayengasebenzisa khona ulwazi lwakhe lwezokwelapha kanye nolwazi lwakhe njengesosha elikhethekile. uNomusa walithatha ikhadi. Wezwa sengathi uthole impendulo engacacile embuzweni wokuthi ungubani ayekade ezibuza wona isikhathi eside. Wayeyisosha futhi ngesikhathi esifanayo engumphilisi. Wayengasadingi ukukhetha okunye kwalokhu. Indlela entsha yayivulekile phambi kwakhe lapho ayengahlanganisa khona izimpilo zakhe zombili zibe yinye ukuze alwele ubulungiswa obukhulu. uNomusa walibamba ngokuqinile ikhadi wamamatheka kancane kuSipho. Kwakukumamatheka kwesosha eliqinile nelijulile okwakukhombisa isiqalo esisha. Impi yakhe yayiphelile, kodwa umsebenzi wakhe omusha wokubhekana nobumnyama bomhlaba wawusanda kuqala. Uma uyithandile le ndaba futhi ufuna ukuzwa ezinye ezifana nalezi ezigcwele isibindi, ubulungiswa nokunqoba kokuhle phezu kobubi, sicela wenze okulandelayo. Cindezela inkinobho ethi like ukuze usikhombise uthando lwakho. Shiya umbono wakho ngezansi, sitshele ukuthi yini ekuthinte kakhulu ngendaba kaNomusa. Yabelana ngale vidiyo nabangani kanye nomndeni wakho ukuze nabo bathole ugqozi. Futhi okubaluleke kakhulu, bhalisa esiteshini sethu bese ucindezela insimbi yezaziso ukuze ungaphuthelwa yindaba elandelayo. Ukweseka kwakho kusho lukhulu kithi. Siyabonga ngokubukela.